imizi iyadividwa indaba ye-breadwinner. Mayoba i-breadwinner kuba nzima bazongithuka kabi nje ngoba bayazi badla imali abafowabo. Akulamsebenzi. Danke Machiteni. Welcome to the Ins Podcast, ladies and gentlemen. Igama uNkanyiso Mqhomo, your host. Danke Machiteni, danke my Lwesithatha ama-arts, imashe kakhulu. Wait, bese kuzolandela umalume. Uyambona nje uyambona umalume ubhizi nje. Correct moja uPeple Shepherd lo ntaka Satoshi mashe kakhulu sesibuyile eMachiteni the Ins Podcast ngihamba noKalala. In the flesh, first of his name, second to none, king to the wise and wise to the king. And it's going to be amazing. Danko. Wow. Well, ladies and gentlemen, it is still Tebeka Ndwandwe, still your favorite Indian girl. That's what's up. I still don't have an intro, so. Not manje. Not manje. Danke Machiteni. Danke mzala. Danke Mhlobo. Athi danke uPeple Shepherd. Athi ladies and gentlemen, boys and girls, uThedi Kanzama, also known as uThedi Wekofi. No bunches. Danko. What's it, John? Right? Hey, yes. Danke. Amafestivali asigcwele kakhulu nizosicwele. Danke Machiteni, Lwesithatha ama-arts sibuyile bafethu asahambi sodwa bafethu. Namhlanje siniphathele uwele. Danke Nami ngithi danke Machiteni. Nibingelela abafowethu uwelelo Siphiwe kaVilakazi. Hamba ngedwa bacele iwele elifundile. Kuthatha nebhizi. So bacele elifundile so ningixolisele kulo munye ke. Yeah. No, sicele leli elifundile ngempela. So that's just. Hamba kanjani? Angiphila mfethu kuhamba kanjani? Ya no siyaphila mfethu. So umsebenzi wakho muhle kakhulu, umsebenzi wakho uyancomeka. Siyakulandela kwinkonzo zokuxhumana, especially on TikTok. Mina ke kade ngaqala ukuba aware ngomsebenzi wakho. Namajita afikile kwi-podcast unmention, yabo. And then also mina ngaqala ukunazi nisasongoye. Nisashaya comedy. No, sasivakasha uNgoye, UniZulu, DU, iNtethi University. Joke. Ikakhulukazi kwesivilo kusakhona i-Asoka Theatre, so indawo zethu. Yeah. Yeah. So mina nginaze ngezikhathi lezi comedy. So mase ngikubona ku TikTok ngasho ukuthi one day sizodinga ukuthi ufike ngala because i-message oyikhulumayo nezinto ozenzayo, izinto esithandayo ukuthi zibe iphathi yale show nabantu abasilandelayo bakwazi ukuzizwa kahle. But ke cela ukukupha leli thuba ukuthi uyi-introduce mfowethu. Yabo? Oh yeah, uSiphiwe wakaVilakazi. Angeke umuntu athi waseThekwini because wonke umuntu eThekwini uma wakho noma ugogo wakho noma umkhulu wakho efika ezofuna umsebenzi. So umuntu nomuntu usuke nendawo asuka kuyona unless musuzalwa ibhungu ngalendlela ukuthi usukhohliwe ukuthi nani sukaphi kini. Kodwa nje umuntu akekho umuntu waselokishini. Umuntu nomuntu usuke nendawo asuka kuyona. So mina ngwasebhulwa. Sure. So ngokufuna umsebenzi ke kwagcina kusiholela ekuthenini asikhulele eChesterville. Kwahamba sagcina sesibizwa ngamawele aseChesterville. Kodwa nje indabuko yethu isebhula kodwa inkaba yethu futhi iseMaritzburg because uma nababa bashada baba nomuzi wabo endaweni ethiwa ise-Elandscope eMaritzburg. Abantu baseMaritzburg bathi ngaphezulu. Lokho ke kwase basuka ke kuma kwaba ne-separation abazali uma waswezithekweni ke Chesterville uzofuna amatoho sagcina sesikhulele eChesterville ke nathi sesiyaba seChesterville. Yeah. Kodwa leyaseChesterville wena hayi. Phela Chesterville sekuyindawo yami because egcineni ukuhlakanipha ngiqale ngifunde khona i-primary ngaze ngaqeda isikole ngikhona eChesterville. Like njengoba uzozi language yami
uNdlebe ukapteni wegebengu waseChesterville. Sure. Uma uzwa ulwimi lwakapteni, uzwa ulwimi lwethu alifani. Uketshe kanjani ngempela ukuthi ulimi lakho lingafani nolakhe ngoba nje sakho isiZulu Most yabantu baselokishini bakhuluma njengokapteni bayilokishi. Sure. Masho uChesterville, Lamontville, uyezwa ulimi ukuthi lo waselokishini. Mina ngikhuliswe ngesikhaya, ngendlela yasemakhaya, kodwa ngibe ngiselokishini. Kwesinye isikhathi awunaki uyabona nazo ukuthi kini bakuhlukumeza because ekugcineni uMakhonto ekayisho athi bantu bami kukhona konke ukudla eThekwini akukhona konke okweni. So uyabona ukuthi mawukhula la uyabuka ukuthi but abanye abantu abaningi-ke ababesuka emakhaya babefuna ukungena ey'ntweni eThekwini bagcina bangene ey'ntweni baze badlula abantu baseThekwini bagcina iThekwini bakhipha ngaphandle. ukhuluma ngathi vele ushaya thina ngona lapha. But sengisho ukuthi bakhona abantu othi umuntu especially uma ufunda e-high school yaseThekwini Sure. uyakwazi ukubona umuntu osuka koNongoma especially nge-accent yakhe esiZulu ukuthi lo usuka emakhaya mefika la esikoleni abhema ukudlula abantu baseChesterville ekuyibona baselokishini azama ukuba yilokishi ngale ndlela ukuthi azadlule kubona agcine sewelele town useyiphara usebhema into ngaphezulu. Angithi babaleka lento ukuthi babizwe ngomkhaya wena uyibaleka kanjani ngoba elokishini I think akugidi. even into eyenza ukuthi ngingabizwa umkhaya ngoba ngafika ngise-primary but ayikho indawo esa-experience kuyona i-bullying njengase-Chesterville because e-Chesterville phela safika siyiqashi. So uma uyisiqashi obvious uma wayesebenze washela abantu la elokishini so asigqoki nakahle. So uyazi-ke esikoleni-ke uma kufuna ngisho yazi ukuthi kufana nani uyazi uma wena umuntu okumbulela iy'ngubo ukuthi uyitshela ukuthi angakugcoba because uyena omnika into yokugqoka. Wena uyambona ungamshaya lo but because yena uyazi ukuthi wena uyabhenefitha kuyena abone ukuthi akakugqoba wena. So I think enye into esa-experience yazi ukuthi abantu abaningi abazi ukuthi thina elokishini siqala ukudelelana ukucobacoba noma ukugwarana sasintswego ngaleyo nto ngoba abantu babedelela thina sigqoka kambi simbulelwa abantu sishizile yabo ngale ndlela ukuthi saresponda kwaze kwa-identify i-comedy kuthina. Oh, iqala as a defense mechanism. So thina sasidefenda thina besidelela kwahamba sa-approach umuntu ethi indaba ningazama ukwenza amahlaya nani. Yingakho isitayile sethu se-comedy si-more ekudeleleni thina sakwazi ukungena isiteji si-freestyle futhi sidelela abantu abakhona singakhulumanga ngama-jokes because isitayela sethu saqhamuka kuleyo nto kanjalo yabo. So i-creation ye-joke yethu ilula mas-freestyle yabo. Sake safika kwi-show yabo khona i-energy drink yakudala ngeke ngisho ukuthi igama layo yabo. Lo uze kwi-comedy show uhamba ne-fro babeke lama-energy drink awu-2 madala ngale ndlela ukuthi wona oqala esasiwazi. So sakhuluma ngalama-energy drink singakaqali isethi yethu sadelelana laba ngalama-energy drink sibuza ukuthi babeboshiwe yini ejele impilo iyama yabo. So wena wazi ukuthi nje uma ubuye ejele i-energy drink kusayile so ngoba akasekho umuntu oyithengayo. So sabadelela ngawo ngale ndlela yokuthi sagcina sikhulume ngabo. So sengikhuluma indaba ukuthi i-background yethu iyona eyenza ukuthi sigcine si-osomahlaya. So kwagcina sesi-recognize njengamawele ase-Chesterville. Enye into abantu baye bayibuza ukuthi why nibizwa ngamawele ase-Chesterville ningabizwa ngegama lenu. I think siqala i-comedy saqala e-DUT noSimphiwe Shembe, Justice Kubheka, abantu ababefunda e-DUT ngaleso sikhathi khona umjito ekuthiwa uMzix noBhenzi babeqala bona i-comedy e-DUT. Kunomjito ofunda e-DUT esazi thina elokishini sizidelelanela yabo wasesi-invite sifunde e-high school ukuthi ekuseye majita anoke nifike kunama-session akanje se-university. Uma sifika laphaya sifike thina siqhubeke nesitayela sethu sibadelele kuhlebe kakhulu. Inkinga sikabi nawo amafoni. Sure. So sebefuna ukushaya ishow elandelayo kodwa abawazi amagama ethu. Base bathi kwi-poster kuzobe kukhona nalawa amawele ase-Chester ngoba sasithe sabase-Chesterville but abawazanga amagama ethu. So lagcina leli gama abantu sebeza bezela lawa amawele ase-Chesterville. uSimphiwe Shembe waqala leli gama. So uma siphinda sifika sihlekisa kakhulu kuvele kuphume i-article ephepheni Ilanga Straight to the bed. lithi iphepha kwasaqala i-comedy vele iyeveneke yabo lithi Ilanga libunjwa liseva ahlekise kakhulu amawele ase-Chesterville. So wonke umuntu umefuna ukuza kwishow efuna amawele wayazi ukuthi amawele sagcina sesibrandwa
ngokuthi samawele Amasiphume nasephepheni ngeke nikwazi ukuyibalekela. Angeke asisakwazi phela. Lesathengwa ngempela Thina sifuna nje amawele, yeah. so sagcina sihamba kanjalo-ke siyamawele aseChesterfield. Kodwa into engiyinothisile, I think kuma-comedians amaningi especially lawa amadala, uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akunike i-comedy because usuke efuna ukuthi usondeze abantu. Sure. Because abantu abaningi wonke umuntu uyakuthanda ukuhleka. Uma usubasondezile abantu discover elinye ithalente kuwena. Sengithola ama-invitations amaningi okuba i-guest speaker ko-matric dance, kuma-events. Awusahlekisi-ke manje. More than uku-invitela ukuthi uzoperforma i-comedy. In as much as usayiperform i-comedy. Yeah. Ngale ndlela yokuthi ugcina usubona ukuthi akazi sengilapha abantu more than ukubahlekisa abantu. Sineslot even on Ukhozi FM ngama-Thursdays. Imini uNdlebe Church Boy. Thina uNdlebe Church Boy sizokhuluma nomphakathi. Don't ukuthi sowenza i-comedy. Kuthiwa ezikabhoqo sikhuluma nje into ezakhaya. Uhlangana nomkhulu ongahlangana nomunye ubaba eqobo whatever ningibusisa into enizikhuluma eradweni. So usuyabuka ukuthi awuyazi ukuthi shuthi sasi-invite lana sasizela ukuthi sikwazi ukuthi abantu sibasondeze. In as much as science comedy but kunezinto eziningi esesiyidiscoverile after sesingenile kwindima ye-comedy. Sengilulanda awusabuzi lutho. So ngathi ikhosha kuthiwa usekho umsebenzi wakho. Ya ayakazi ukwezikhuluma. Two hours mude kabi. Yabo manje mhlawumbe usakhulume u2 minutes. Mude kabi u2 hours isihleli la. Ngingakeka. So ihamba kanjalo ke. So i-comedy yona isilekelele thina ekhaya nje sikhule engekho umuntu osebenzayo. Sure. I-comedy siqale sifunda ugrade 10. Siya kuma-shows amakhulu eThekwini, kuthiwa kusanamahlaya eTheku nani kwaya sashaya imishado, yabo nje. Ngale ndlela ukuthi kugcina ekhaya kuba yithina ama-breadwinner manje. Safunda i-responsibility sibancane ukuthi okay, uma ngisho kuthiwa kusayimali encane ngaleso sikhathi kodwa wafunda ukuthi okay, kunezinto ekufanele uzenze ekhaya. Like lento engihlezi ngiyibuza abantu ukuthi kunabantu abadala even more than mina. Awukwazi ukuthi ungafika ku-30 years ngisho kuthiwa ubamba itoho kodwa ayikho into ekhomba kini ukuthi wayithenga. Ingakho sinenkinga eSouth Africa yo-baby mama abaney'ngane kuphela, abakhulisa iy'ngane kuphela. Ngifuna ukuya kuleya nto mina ngikhuliswe uma kuphela. Baba uyehumusha nje eli-wrong nje ngale ndlela ukuthi nje umuntu nje kwekuze umbale ngisho kumbala kubazukulu bethi kuphi umkhulu hayi. Khohlwa omkhulu. So into eyenza ukuthi ngifuna ukuya lapho ne most yosisi uma beqala ukungena emjolweni bafuna abafana abahle ngama-looks izidlakela nani mhlawumbe abanemali kodwa abacheki ukuthi empilweni yini ayenzayo yini akayenza kubo because awukwazi ukujabulela i-boyfriend ekulethela imbali kodwa inayo i-responsibility ekhaya. Because if awunayo i-responsibility ekhaya mancane amathuba ukuthi ungaba responsible for iy'ngane zakho. Awukwazi ukufika kwiminyaka eminingi, awukwazi uthenge ngisho isipuni kini. Uma wakho wazi usayizi wakho we-under kodwa usu-above 25 years. Ngokusho ukuthi wena uma wakho usathi mekufika esitolo sey'ngubo athi amahle ama-under engathi ngingawatholela umntana. Kodwa umntanami othengelwa ama-under uma uthi uyalandelela unentombi emthandayo ezomzalela ingane kodwa yena usathengela uma wakho ama-under. Ingakho uthola ukuthi lowo muntu lowo uma esekhula empilweni ukhula useney'ngane ey'ningi azondlelwa uma wakhe because wayena akanayo i-responsibility ekhaya. Imali. Usushaye kakhulu. So usushaye kakhulu because lento ekhulumayo angikhaleli isi-misinterpret okanye isi-misunderstand. Le mpahla ye-responsibility uthi khona abantu abakhula fortunately bakwazi ukuyibamba fast umuntu abe responsible. And nina due to i-circumstance enanikhulele kuyona kwaniphoqa ukuthi mase niphumile libuye notho ekhaya. But kukhona iy'ntwana eziba kanjalo uthole ukuthi umuntu uyahamba uyophanta even noma kubheda kubo but uphantela yena more than ukuthi aphantele ikhaya. Uyazi ukuthi khona into engihlezi ngisho engayithanda. Okay, akekho umuntu oyikhethela ukuzala ehlupheka. Sure. Akekho futhi umuntu oyikhethela ukuthi azalwe ephuka. Sure. I mean e-rich. But usuke wrong umuntu ofika azalwe ehlupheka mase sekhala ngale ndlela agcine eshona ehlupheka. Kungcono ukulwa ulwela ukuthi ngelinye ilanga utshela omunye umuntu ukuthi kuyaphumeka lapho okhona.
like angifuni mina ukuthi ngelinye ilanga kunje mina ngoba ngazalwa abazali abangasebenzi. Isimo ozalelwe kusona asingakwenzi ukuthi ungayi phambili. Asikwenze ukuthi uphume ebunzimeni ngale ndlela ukuthi utshele umuntu osasebunzimeni ukuthi kuphunywa kanjani ebunzimeni. La ngiyakhona sekuthenini uMoses bethu sebethola abantwana especially ingane zabafana mese obaba babaleke balabo bafana osisi bethu mhlambe besebenza. Into ayenzayo usisi wethu ufike athi uma ephuma emsebenzini athi ngifuna umntana wami angakufili ukuthi ubaba wakhe Akekho. Sure. ngizomenzela yonke into ayidingayo. Uma esemenzela yonke into ayidingayo akhohlwe ukuthi ingane yomfana le kufanele ekugcineni iphathe ikhaya. Once wamenzela yonke into umfana ayidingayo kusasa uzobe sezoluma wena. Ngoba umnike konke wazi wakhohlwa ukuthi kufanele abe responsible ekhaya ngoba ekugcineni ezisikhulu abazali bethu baya age. Uma eseshonile usenomfana ongakwazi ukuphatha umuzi. Ngoba akakaze athenge lutho ekhaya. Uze ufike umuzi usane TV endala ngoba yagcina ithengwe ubaba esaphila. Yena akakasiboni isidingo sokushintsha kwe TV ngoba uma walwela ukuthi ubaba akekho ingakho ngithi mina ingane yomfana uyigoni. Yeah. Ngoba ifana nomdlwana. Umdlwana meka ugona uba isinoka awulumi ngoba wazi ukuthi wona uyagonwa. Kodwa ingane yomfana uthi uyidona ingakho obaba abakudala babengazi ukuthi ingane abayifuni. Ingakho uthothi wena kunento oyifunayo kini ngoba okay afforda athi ayikho imali. Noma uma wakho uthobaza omama babenza kanjani kudala uma uthi ufuna into ebizayo athi ngizokucelela kubaba wakho. Angayi abuye azokutshela ukuthi baba wakho ngeke uzuyithola ayikho leyo nto. Hayi ukuthi umenze isilwane baba ukufundisa ukuthi nawe into oyifuna ngelinye ilanga kufanele uzizamele. Ngoba uma engakufundisanga lokho ngelinye ilanga uzokuspoila ethi uyakuprotect especially umama osingile. Yeah. Uyakwazi ukuspoila ingane ethi uyayiprotect akafuni ukuthi ifeel ukuthi ubaba akekho. Agcine ingolisile ngale ndlela ukuthi uma eseshona yena ingane espoilekile ayihlali ngisho kwamakhelwane umama engasekho. Akekho umuntu uyamukelayo. Ngisho emndenini abekho abantu abayamukelayo leyo ngane ngoba igcile bathi awusomenzani no spoiled kangaka. Because basaba ukuthi akekho responsible. Ngisho methulele angavuka nango 10. Mina mekubheda methe kuyabheda. Yabona Okay. asengisho ukuthi yabona ingane spoiliwe ngavuka nango 10 mawayavuka yosebenza. Yo. Athi niyamazi nje. Yo. So ezinye izinto embuzweni wakhe ezinye izinto esisuke sizenza thina njengabantu abazali basuke bezenza kuthina. Kulento ebengikhuluma ngayo ukuthi nabafana ababalekela izingane ngenxa yokuthi bona abakwazi ukuba responsible. Abazali bane contribution enkulu isikhathi esiningi entweni kanjalo bengaqondile. Bethi benzela ukuthi ingane ingafili ukuthi ubaba akekho kanti sebeyayona. Yabona ubaba bebenza njani kudala? Kwakhona uma kukhona ubhuti omdala nobhuti omncane. Ubhuti omdala mefika ekhaya athi baba ayini ifile. Lo mncane athi baba bese kufe ayina ngase ngathenga entsha. Lo mdala afika athi baba kuwena igceke. Lo mncane athi sengifike nabantu abazogunda ngisho engenayo imali. Uthi ngicela nibakhokhele kodwa usefike nesolution. Lo mdala ufike nama problems. Uma esefa ubaba indlu ibhala ngalo mdala because uresponsible. Uza ne-solution. So into eyiproblem ey'nganeni zabafana ey'fana nami ezikhuliswa single parent ukuthi basithanda ngale ndlela ukuthi bangasitsheli iqiniso ukuthi mntanami ngale ilanga ngifuna uphathe lo muzi. So abantu abalimala kakhulu-ke osisi bethu abaqoma labafana abangakazi babe responsible. Yazi ukuthi mina ngaphuma kuqala ekhaya ngingakabi nawo umuzi wami but ngisarenta la ngirenta khona. Yeah. Bathi mase ngiphumile ekhaya ngatshela iwele lami elisele ekhaya ukuthi yazi ukuthi i-difference between mina nawe ukuthi mina nginezipuni zami. Isipuni into elula kabi. Ngathi mina nginezipuni zami ngoba ngiqashile. Yeah. Wena ngisho ungasithenga isipuni ngoba uhlala ekhaya ngeke ube nesipuni sasekhaya. esasekhaya leso sipuni. So angeke ukhule uhlala ekhaya ngoba yonke into oyithengayo eyasekhaya. Kodwa uma uphuma uyophanta mancane amathuba ukuthi uyobuyela kimi ngelinye ilanga ngoba uyobe usunefenisha. Usuthi lembhede namafridge esengiwathengile azeyasabe. So lokho kuthi after umqasho uthola indawo yakho. Uyabona yenza into engizama ukisho. Uyaphoqelela kahle abaningi abahlala emakhaya because abakaze baphume. Awe ma. Yabo uhlala ekhaya hayi ukuthi aka-afford ukuba nento kunothisha no principal abasahlala emakubo because abakaze baphume.
akasiboni isidingo sokuphuma ngoba still usanefenisha yakubo. Kodwa mhla kwathi usemqashweni uzosaba ukubuyela ekhaya ngoba useney'nto zakhe. Yeah. Usezothi uma ngisuka la ngisho ngathiwa ngithola u-2 room la ngiyocupha khona, ngiphuma ngiyohlala khona ney'nto zami, akwazi ukushaya umthetho. So abantu abaningi bajwayele ukubanga imizi yasemakubo because abakaze baphume. Ima kodwa kwinkulumo yakho ngathi usha kakhulu mama. Usho nami kufana. So ngifuna ngihalele le nkulumo siyiqondise silethe kumfana oseyithuka mhlambe kwiminyaka ewu18 16 usevelelwe ileli bhadi lokuthi ukhuliswe umama omthande kakhulu mhlawumbe mawukuthi ibhadi yabo angayigwema kanjani lento yena akakwazi ukubona ukuthi hayi manje ngizama ukuba responsible. I guess before Because I think ikhona lesi step sokuqala usimentionile sokuthi uphume ekhaya. asike sibuye size la. Yeah. Mina ngigxeke umama ngifuna Yeah. ukuya komalume. Okay. Asize la. Ekhaya nginomshana wami uAndiswa ozalo udadewethu. uAndiswa ufona njalo malume ngishoda ngalo malume ngishoda ngalokho. Angimind ukumenzela ngani na one ingane ezalelwe ekhaya ingane kaMalume. Sure. Ngisho ngathiwa kwenzakalani ingane yami le ngoba izalelwe ekhaya. Ekhaya. Kanjani na yabona abantu ababenza isiZulu ababebhala isiZulu babehlele kahle yonke into. Uma udadewethu ethole ingane ekhaya leyo ngane izobiza isibongo sakithi and umuntu esifazana akasi-own isibongo ngoba ngashada noma yinini asishiye. Umuntu own isibongo mina njengomuntu wesilisa la ekhaya. Umshana mezalelwe ekhaya uzobiza isibongo sami njengomuntu wesilisa yabo. Okusho ukuthi ingane ezalelwe ekhaya eyami njengomalume. Sure. Udadewethu uma esegana kuleso sibongo engagani ubaba kamshana akahambi nomshana ngoba umshana ubiza isibongo owami la ekhaya. Kwenzela ukuthi uma ubaba kamshana esefuna umshana akasakwazi ukuthinta udadewethu ngoba udadewethu unkosikazi womuntu manje. Uzothinta mina njengomalume acela umshana. Uma umshana edinga into yesintu uyidinga kimi njengomalume. Into esifika ibe inkinga sekufika kube khona omalumekazi abangabi nayo interest kumshana. Afika umalumekazi azonda umshana engazuthi ingane yami yentombi njengomalume. Bagcina abashana sebehamba nomama babo beyogana nabo beyohlukunyezwa o-stepfather ekhona umalume ephila. Uma umshana edinga into ewumsamo kufanele aye komalume agoloze umalume kodwa makudinga izingane zakhe aqale ngazo. Uthi umshana usethola umsebenzi ufanele azobonga enze iladi komalume athi umalume ngeke kwenzeke lokho because umshana usesebenza kuqala kunengane zakhe. So amanye ama-problem akhona emakhaya enza ukuthi abashana bakhule bengekho responsible ngokuba omalume bayalekha ukudlala indima yomalume ey'nganeni zodadewabo. So uma umalume kufanele wenze sure ukuthi uthando lokuqala ulinika umshana ngoba akanayo omunye umuntu ngaphandle kwakho ngoba uma wakhe usegane komunye umuzi. Ingakho uzothola iy'ngane ey'ningi ethi mina uma wami washada wangishiya nobaba wami washada wangishiya wayekuphi umalume. Because umalume kufanele angene lapho ngoba le ngane ayilahlayo umalume ibiza isibongo sakhe and ayisenaso esinye isibongo ngoba kwadadewabo ozala le ngane useshade komunye umuzi and babuwayo akaze ahlawule akazenzela ukuthi ayikwazi ukubiza isibongo sababuwayo. Umuntu abasherisha naye isibongo kuphela uwena njengomalume. So ingakho ngithi mina kubalulekile ngayo yonke isikhathi sonke isikhathi ukuthi uma umalume ngisho ngathiwa uzwani nosisi wakho kodwa abashana bayakudinga ngasonke isikhathi ngoba umshana meshada akekho omunye umuntu omngenisa ngaphandle kwakho njengomalume. So uma umlahlile wena njengomalume uyamlimaza ngoba akazuya komunye umuntu. So uma uthi benza njani labafana abathi sebeko-18 19 bafike phezulu. Yeah. Ingoba omalume isikhathi esiningi abasabi omalume. Sebejabulela amaphosikazi abo more than iy'ngane zosisi babo okuyigazi labo nabo. Ngoba ayiyo yandawo le ngane ithembe wena njengomalume. Yabona mina umalume wami osele komalume uyedwa. Ekhaya siyazenza into zesintu. Umalume ufuna ukwenza sure ukuthi mhla eshona ayikho into yesiZulu esishoda ngayo. Umalume makuthiwa simvakashele ekhaya eseBhulu, umalume umvakashile, uma uvakashe ekhaya obvious awufiki uyishayela. Ngisho ngathi uphethe izinkwa, umalume uzoqala endlini kaRound afike abike ekhaya komalume kwamagoso isibongo. Afike athakazele bomagoso bohlabane bogela bosonane naye ingane kadadewethu uZanele.
izosibona. Ayifikanga-ke yodwa, ifike noplastic. Idlani-ke Mahlabane, niphinde niyandisele. Amazwi umalume awasho njalo uma sifika ekhaya umalume siphethe something. Uzobonga into ofike nayo, uthi awufikile nayo kumina njengomalume kodwa ufike nayo ekhaya. Yeah. So thola izibusiso-ke mshana ukuze ngelinye ilanga uthi uma uyoza kungashiwo ukuthi awukazi ungene noplastic ekhaya boma. Kanti wena uyingane yasekhaya boma. Ilezi mashes thina siyingane zakavilakazi ngokuphelele kodwa umalume uyayenza sure ukuthi uma sifika ekhaya boma sithola nezibusiso zasekhaya boma. So nakho ngithi mina abanye omalume uma kuyibona bakwazi ukuthi baye emsamo bagcina begoloza nemsamo for abashana bavulela iy'ngane zabo kuphela. So enye bengihalela ukuyibuza ukuthi-ke manje wena-ke zumfana omncane ona 16, 18 ufunda kanjani ukuba responsible under those circumstances ukuthi usutotosekile-ke manje? Ukuthi lento oyishoyo ifana nokuthi like umuntu akakwazi ukuzibona metotoseka Sure. because yena ubuka yonke i-happiness esuke enayo ukuthi nje uma ungenzela yonke into anga-realize ukuthi ngesinye isikhathi uma uzoshona like ifana nomuntu ophunyelwe iy'mali. Ayi akuba ngathi ayizuphela. Uyazi ukuthi umuntu ophunyelwe u5 million akazi ukuthi umeke wadla u100 akusewona u5 million ngoba ingqondo isuke isathi mina ngino5 million. Angafika akhipha amajita inyanga yonke luke kuphuzwa every day. Uma exabana nomuntu kuleyo ndawo uzomtshela ngeke ungenzele ukuthi wena mina ngino5 million. Angabe sabali ukuthi imali seyehlile. Sure. So ingakho-ke umuntu osuke senkingeni yokutotoseka akanakile ukuthi utotosiwe. Yena usuke happy yena because uma uyamthanda. Anga-realize ukuthi yazi lolu uthando engilithola ayikho into engiyifundayo. Ayikho into engiyifundayo. Ayikho into engikhulisayo. Like wonke umuntu ukhule nabafowabo. Uyazi ukuthi kuyenzeka ukuthi kini batotose omunye wenu. Phela abazali baney'ntandokazi zabo. Atotose omunye wenu. Nifunde nonke kini. Kusale nje lo yedwa. Akamthanda uma ugila imhlolo. Uyasithuka ngisho uzithuka thina. Uyabona nje uma esenihlupha. Uma wena ufonela nebuqala nangu ubani engihlupha. Skisi. Akasasho ukuthi lo kade ngimtotosa uyangihlupha. Because hayi ukuthi kutotoswa abantu abasalowo makuphela. Nabo abazali bayakwazi ukuzakhela isipoki sabo bazitotosele sona. Loyo osuke etotoswe ekhaya akanakile. Yazi ukuthi wena uma wakhe ngakuthethisela ukuthi usuholile kodwa kuze kwashaya u12 ungagrosile. Kodwa lona mana naye meke wathola imali ayishaya ivale yonke imali. Ayithulele nje. Yena uhappy yena because akanakile ukuthi kune problem eyenzeka kuyena. Wena uyadinwa kodwa uyaqeqesheka. Ilapho-ke so singasho nje ukuthi bona bathini but basuke bengaboni ukuthi bayalimala la. Yeah, no, mina bengizobuza. In your story, you said now you came from a single mom. Yeah. When we bone kanjani, and then uphume kanjani when from that same situation. Uyabo mfethu, I think into enenza ukuthi ngikwazi ukuthi ngiye phambili nempilo. Hayi ukuthi ngigrand manje. Ukushizila ngisashizila manje. Kodwa ngikhulume kule bafana basekhaya abancane ngabona bafethu manje thina sesahlupheka saqeda. Hayi ukuthi ukuhlupheka yaqedwa but ukuthi ngithi sesahlupheka saqeda ngisuke ngithi angisafisi nangelilodwa ilanga ukubuyela la ngiqhamuka khona. Mina ngoba mina ngaqala uba i-breadwinner ngisingakenzi comedy ngina 16 years. 16. Sebenza ka-Afbob. 16. eSouth Africa uvumelekile Wenzani kule lapho? Afbob. Sasidlala boma kuhamba mekuthiwa kuyongatsha. Yeah. Sidlala ukhaphethi. Oh yeah. Awukayi. 16. So ukhona umngani wamawethu owayimanager khona uyena umuntu wesipaka-ke. Sasikhola u75 mina newele la. Sure. Siwuhlanganise kuphuma impuphu. Kontanga yethu elokishini akekho umuntu wayenza lokho. Sasihlekwa ngalendlela ukuthi sasisebenza nabafana bakolindelani bakomasho. Uma kuwumngabo eChesterville siswaphe. Sithe bazosihleka eChesterville okungcono ngoba bona bakwazi asishintsha. Oza ngala. Woza ngala. So sasishaya leyo umsebenzi lowo
So ngangisho ukuthi mina i-bullying mina nga-experience ngayidela. kahle nje Right nje Straight. because of i-situation yasekhaya yabo. So into eyangisiza kuleyo nto leyo ingakho ngithi mina sengaqeda ukuhlupheka ngoba ngayibona yonke into yayinzima empilweni ngale ndlela ukuthi ngayitshela ukuthi lokho esengidlule kona thina ubaba esishiye ekhaya sasinomuzi eMaritzburg la khona angawona umuzi utheni uma wasuka khona wazoba isiqashi eChesterville sagcina ukuba nekhaya ngo-96 saze saba nekhaya ngo-2008 sithole RDP house. So yonke leminyaka sasihlupheka lokho okugcina engekho umuntu osebenzayo uyabo. So lokho uShepherd uhleka Ngicabanga isitori sakho. Oh yes manje kodwa wayilesi story usibeka kabuhlungu kanje bese ngisho ukuthi konke lokho ekugcineni kwasenza saba abantu yabo because njengamanje we are respected. sure But ukube lento engiqale nami ngikhuluma ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu afike athi umuntu hawu mina kunje ngalahla ubaba kunje mina ngeke ngibonge ukuthi yashle mbaba ukuba nahlanga mhlambe kabe nami abudodosekile ngizibhemele unga kodwa wangisiza ngoba wangenza umuntu. Namhlanje ngiyahlonishwa ngoba ngalahla ubaba. Mhlawumbe ukuba ngilahla ngongenzela yonke into ngabe ngihappy. So ezinye indawo osuku udlula kuzona mfethu ungayitshela wena ukuthi uyaqhilazeka kanti it's a training odlula kuyona esikube nzima komunye umuntu ifike ikusize wena ekutheni ube right. So i-responsibility ngayifunda ngenxa yesimo engangibhekene naso ngaleso sikhathi. Ilade ade isho umfowethu ukuthi laba-ke akuyona iphutha lakho ukuthi uma wakho uyakuzamela kodwa iphutha lakho lokuthi uzanyelwa nje awufuni ukukhula. Sibuyele kule nto lesisho ukuthi ungajabuleli ukuthi uthola yonke into kini ungenayo into yakho. Yazi ukuthi ngiyajabulela ukuthi ekhaya ikhona into engiyikhombayo because yazi ngoba uye e-university kuye kufika abangani bakho kwafika abangani bami enganginabo e-university sibuye emngcwabeni kuzodlala iKaizer nePirates. Kwaphoqa ukuthi asiyoyibuka ekhaya ngoba asayikho indawo esoyibuka kuyona ngoba yonke indawo igcwele. So sengibuka ukuthi ukuba ngilungisanga lana babezothi umuntu onjani. So ingakho ngithi mina kwaso sonke isikhathi iba nanto oyikhombayo kini ekuthiwa yenziwa uwena ngoba ngelingisho ngathiwa akashonwa. Abanye bafika sekushoniwe kini but awu kusenje kade kunje abanye bofika kukuhle. Sukuswela indawo ukubukisa abangani bakho ibhola kodwa ubufunda nabe university kodwa uthi unekini futhi khona la. So ngakho ngithi mina i-responsibility yangisiza ukudlula kulesa simo ngoba namhlanje ngiyakwazi ukusho ukuthi ngiyimele manje. so masikhuluma kanje sesenzela nalabo abanenkinga emakhaya ukuthi umuntu enze sure ukuthi uyakha kubo ngalendlela because ikhona abazamayo kodwa kube ukuthi kunama circumstances emndenini angavumi nje oh lezi results khona umfowethu wakwafika la yena nje igcikini unenkinga nje ukuxoshwa umalume umethi uzama something nje umalume uyamfokofisa nje igcikini. So in that case in that instance do we leave those things aside komunye sithi mhlambe wena uma ukwazi ukusiza kini ukwazi uhambe uyosiza Ake ngithi abona umthakatho unzima ilo wegazi lakho. Ubuthakathi bakamakhelwane buwiki kakhulu compared to ubuthakathi basekhaya Basegcekeni. ngoba basegcekeni bune access even emathuneni akini ngoba naloyo awakubo la angakwazi ngisho ukuganga. Uyabo mfethu esimweni esikanjalo ukuthi phela ke sekunzima because like ngeke usasho ukuthi abantu abofuna RDP abantu abofunana kodwa ukukhula it's not only about ukuthi ube nendawo yakho. sure Ukukhula ukuba nama plans ngelinye ilanga yokwenza ukuthi ube nendawo yakho ngoba ekugcineni izimo zabantu ayifani. Khona abantu njengamanje abazosho ukuthi wele wazi wakhuluma kahle ngiyamuzwa. Khona abantu abazothi ukhuluyisa ukuthi akazi. Uyabo uma umshana kuba nzima kakhulu because ilento engikhuluma ukuthi uma nomalume ungenandaba nawe ngoba yena uyafisa ukwakha. Mhlambe ufisa ukwakha nje ingane zamalume zi-useless. Usaba ukuthi lolu uzowakha into enkulu ayi-own la egcekeni because umalume ubekela ingane zakhe mhlambe igceke. Uma eqeda ispace lo zalosisi la egcekeni. Laba amalume bengenayo ngisho iplan yokwakha umalume uyitshela ngelinye ilanga laba bakhe bokwakha. Kwagcina senomona wegceke kulo namandla okwakha. Ngoba ebekela ingane zakhe kuyowakha zona. ikona-ke la ngikhalela siye khona So ulinde isitimela ujaji ungakakhiyo manje. Uthi isitimela siyeza kodwa ujaji awekho namaplani ukuthi awekho mina namaplani ukuthi
So Ayikho uzobona ethembisile. wegceke kodwa umshana unawo amandla umshana. So ayisowesho ukuthi umshana angathola ngisho athi uthole indawo la kusanendawo zamakhosi. Afike ethi umshana wabeka something. Cause yabona enye into angifuni mina kuthi umshana wa discourage-eka wagcina enganakhaya. Ngoba enye into ekufanele u-understand yabona kudala makuthiwa intombi ayisendanga ayizange isashadanga babekwazi ubaba wala ekhaya ukuthi mntanami ngicela ukukutholela inxiwa lakho la ngoba abafowenu uma ngishona bazomliza bazomtholela inxiwa lakhe mhlawumbe engadini ekhaya Sure. kuthiwa anti ngoba akakwazi phela ukuphuma aye kwenye indawo ngoba udinga umuntu ozoshisa impepho. So uma esala egcekeni ngaphakathi usa-protected by umalume nobani la egcekeni. Ingakho izindaba kunemizi kuthiwa manquluma ila bize esuke iminingi kakhulu ika-anti kabani bahlala labo. So omkhulu babebalekela ekuthenini uma ngishona mina eGhana indoda meke yaGhana iyashintsha ngoba isuke sinemqondo ewu-2. Indoda I think siza ukuthi usichazele chaza ukuthini uma uthi indoda ngoba khona amadoda ashadile lo uhambe ushade la ushade. So you have two brains. ushade Okay, the reason why ngisho njalo ne noma ngabe yini ade icabanga eyedwa akasakwazi ukuyicabanga eyedwa manje sekufanele consult. Uyabo? Ingakho uma ekhaya sihleli sindawonye sekufika umalumikazi kuyena ewumalume. Ngisho ngabe kuthiwa isinqumo ebenikwazi ukusithatha nodwa niyingane zandawonye. Yena usezohamba yosiconsulta kumkakhe. Mind you la egcekeni kini wena njengentombazana. Kodwa because umuntu esifazane ikwakho umalume ngoba ikubo yena umuntu ofanele aphathe umuzi njengomalume. Kodwa inkinga akasakwazi ukuthatha isinqumo sakhe yedwa sekufanele otshele umkakhe. Uma enqaba umkakhe wena uzuzonda umfowenu lo njengomalume ngithi uzothi lo nkosikazi usebamba umfowethu ngekhala kithi. Bese into engizama ukuthi sengakho mithi akasenawo umqondo wakhe yedwa. Usenemqondo ewu-2 because naye angeke athathe isinqumo sakhe yedwa engamtshelile unkosikazi wakhe. So ingakho ngithi mina kufana nani uyinkinga umuntu esilisa ozothi uzokulobola kini esahlala kubo. Ngehlise phoza yami. Yabona umuntu ozothi yabona umuntu ungcono ngisho oqashile kunomuntu ohlala kubo ozothi uzokulobola ngoba mina uma uzongitshela ukuthi uyalobola ukuthi uhlala kini ngiyibuza ukuthi ulobolela kuphi. Umsaphi lo nkosikazi. Ngoba ngeke uma wakhe afune ukushintsha udesign yekhishi lakhe. Ngoba ikwakhe naye umuzi omyeni wakhe lo. Lo wakho naye ufuna uba nedesign yekhishi lakhe. So uma umthatha uthi uyamlobola umusa kini uyowakha ingxabano kini. Yazi ukuthi ekhaya into engangitshela uwele ekhaya ithina senza yonke into. Ngithi wele ekhaya sifaka imali engaka. Siyagrosa ngemali engaka. Mekwashaya i15 bethi akusekho ukudla baphante nabo. It's showcase. Ngoba Actually. uma bese abafakela imali nge15 isigrosa month end asisezuganwa. Ngoba meke sabajwayeza ukuthi meke kwaphela siyafaka mhla siganwa lo nkosikazi uyothi ngeke kwenzeke lokho mase bethini ekhaya lo nkosikazi usedla imali yaba. So enye into ke kodwa mawuhlala nabo ekhaya meke kwaphela isinkwe ekhaya ukhona wenze njalo uyasithenga Uyabona Sisiko. uma esethi unkosikazi wakhe kazi uthi ngesiye ndawo thina sogcina singenayo imali ezowenza ukuthi siphume ngelinye ilanga sibe nomuzi wethu ngoba wena wenza yonke into kini lo nkosikazi akabafuni abantu basekhaya. Kanti abantu bakini ifanele ubafundise ubunzima bokungabi khona kwakho ungakaganwa babone ukuthi mina ekhaya ngiseChesterfield njengamanje ngiyolala eMaritzburg isikhathi njengamanje for sure kuyoshaya u8 angithi. Yeah. Yabo ngeke ngilale nginayo iroom lami ekhaya but ngiyahamba ngenzela ngelinye ilanga bafile ukuthi angisahlali nabo ngoba sengimdala ukuze mangiganwa mina bangathi kunomuntu osengicontrola ngoba ngazi controla mina before ke. So ezinye izinto ezifike zenzeke emndenini umuntu ufike aganwe mase kubo bajwayela imali yakhe. Unkosikazi akaze ingene yonke leyo.
unkosikazi unkosikazi okutshela ukuthi ngeke sibe nendlekwayo because wena yonke imali uyise ekhaya. Akukubi ukuhambisa imali ekhaya but kini ba-control-e ukuthi Ungasase ekhaya kuba umthombo ngifaka kayesi imali nje one engaka time. ekhaya. Sekwanele. Ngoba ekugcineni nami fanele ngibe nekwami. Ukuze lelinye la kunekwakho bangafiki bathi hey lo udla imali kabhuti besho lo nkosikazi lo abazi ukuthi imali kabhuti ayifiki beningi. Akuyona into yokudlalela. So lokho kuzoprotecta even amakhosikazi asamasha athwele kanzima. Maningi amakhosikazi athwele kanzima. Abanye abagana abafana bahlala emakubo. Akanaselo unkosikazi usalawula osisi bakamkhwenyana wakho anti bey'ngane zabo. Ibona abashaya u5 la. Ngisho imali yegross yazi ukuthi ayikho into emnandi uma unkosikazi umyeni wakho meholile akunike wena imali yegross. Kodwa laba usisi bakho ke bayivume leyo nto ukuthi imali inikwe wena bekhona. Sewubanga imali yomyeni wakho nosisi baba laba sewuwena ngeke nje yena phela sifuna ukuyogross. Igolozile inkanyamba kusho umkakho. Ugoloze nemali yakho. Ngoba uhlala kini nawe awufuni uyabona uma uphumile uvele uphume kini uthola umuzi wakho mase uthatha imoto uyinika unkosikazi hambe yobagrosela ekhaya noma balahambisela imali. Bazi ukuthi abasaxhumani nawe ngoba uzunonkosikazi bazosho hey we makabani cela usicelele kubaba kabani ukuthi sekuthina short exit unika unkosikazi wakho ama-powers ngoba imizi iyadividwa indaba ye-breadwinner. Mayoba i-breadwinner kubanzi bazongithuka kabi nje bazi badla imali abafuwayo. Angila misebenzi. Ngibona misebenzi. Phela baphila ngayo. Ngeke Sebethembe yona. Sebethembe yona ngempela. Thinti income manje. Uthi cash team nje. Amajita amaningi mfethu angeke azakhule. Angisho mina ukuthi kuba ukondla. Kuhle ukondla ekhaya, wenze yonke into ekhaya, kodwa into ebalulekile ekhaya iba nekwakho nawe. Unika unkosikazi wakho ama-powers nawe. Ngoba once wathi mina ekhaya yazi ukuthi ngeke ngibe example elula. Umkhulu wami kufika kube khona umkhulu umahlokohloko ozala umkhulu Zulu. Umkhulu Zulu wazala umkhulu Kaizer. Umkhulu Kaizer wazala ubaba ongizalayo uMoses. uMoses wazala mina uSiphiwe. Mina senginentwana yami uLuhle. Ukube oyedwa kulamakhehla akabanga namuzi ngabe asikwazi ukufika kule generation yengane yami. Into eyenza ukuthi babe nemizi laba ba-sacrifice amakubo. Baba nemizi yabo. Baganwa baba namakhosikazi bazala iy'ngane zabafana, iy'ngane zabafana zazala iy'ngane zabafana, ney'ngane zabafana zazala iy'ngane zabafana. Namhlanje kuze kwafika mina engikwazi ukubala amakhehla asekhaya ngize ngifike la ngikwazi ukufika khona. Yenza into engizama ukuyisho. Enye into eyenza ukuthi igeneration yakhe ingabaleki ingoba wagcina ungasacrificeanga ikini. Wanekwakho ukuze mhla kushiwo i-family tree yakini ubalwe nawe nonkosikazi wakho ney'ngane zakho. Mhlambe bakhona abanye singakwazi ukubabala la because bayathanda amakubo bakhohlwe ukuba namakwabo. No, but mina bengizosho ukuthi it gets a bit hard, ne? Ngoba you need to balance the relationship you have with umawakho and ifro. And sometimes you're not privileged ukuthi you can just leave your mother. So you're forced, ngesikhathi uphuma wena, kumele uphume naye. Because you can see a situation ekhaya ukuthi no. Umalume is not looking out for Uma. And then when you try to help your mom, at the same time you need to balance the equal of your wife. So how do you manage that? Yazi angithi I think ngeke ngasho ukuthi ngiyafundisa eMgungundlovu of TVET College. Yeah. So ngelinye ilanga siseklasini yabo. Eklasini ke because yazi ukuthi abantu icapacity yabo kulalela nje isikhathi esiningi kube i-hour nje. Uma sekuphele mhlambe i-hour lesibili basuke sebekubuka nje bengasalalela. So ngibe funny ne ukuthi siyazi ukuthi so ungeli topic yokuthi le into eyibuzayo yabo kuhlala
So sengiyabatshela ukuthi yazi ukuthi ngiye ngilalela uma umuntu esifazane meke wanamadodana engathenza kahle unomona nawo. Azathi nje yabona nje mina ngifuna nje ungalinge nje ungilethele intombi kanje. Ungalinge mina ungilethele intombi kanje. Yabo nje uma wakho isikhathi esiningi unama suggestions ngonkosikazi wakho. Sekuyena okutshelayo. Sekujena okutshelayo ukuthi ungalinge. So uma sihamba naye ngomgqibelo sekhaza ebhula. Yabona ungalinge ungilethele intombi kanje sengithi mina kena. Uyabona ukuthi yini ugogo ayengakufuni. Uthi usho ukusishisa ukuthini lokho ngithi yingoba ugogo wayenabantu ebacabanga for ubaba kwafika wena. Imani obhobhone bakaze bazwane enhlobo. Yes. Abakasenzani baba. Hayi bakaze bazwane enhlobo. How am I? Yes. So sengiyasho ukuthi sina wami naye into wafika engathanda ugogo. So lo ngakusho ukuthi mina ngiyoletha umakoti othanda uyena. Same thing ayenziwa ugogo isangenzeka kuyena komakoti bami. Ila esekufanele wena njengomuntu osilisa ube strong ngoba uyazi ukuthi ekugcineni amakhosikazi wonke umuntu esifazane unesikhwele. Uyaba nesikhwele ngendodana yakhe, abe nesikhwele ngomuntu athandana naye. So uma ngibekele example elula ngoma ongizalayo ukuthi ugogo wami ugogo wami wayehlezi efisa ngazi ukuthi ubaba angathola intombi efundile mhlambe unesi mhlambe uthisha mhlambe enjani. Ugogo yebuka ubaba kuleyo level. Engenandaba nama feelings kababa ukuthi baba ufila uthanda bani yena. So uma angiphiki mina ukuthi abazali bethu kuyenzeka bahlupheke la behlupheka khona kodwa into ebalekile ekugcineni njengomuntu esilisa kufanele wenze sure ukuthi ngaso sonke isikhathi uba strong phakathi kwama wakho nonkosikazi wakho. Hayi ukuthi uthathe iside ngoba mhla wathatha iside yila uyophela khona yonke into enhle onayo. Protect umama wakho to level ethile, protect unkosikazi wakho to level ethile. Ngoba meke wa choose iside between labantu bobabili ekugcineni yabona lento engishoyo abanye benu bazothi ngabe uma akangikhulumisa manje ukube ngisho lawo mazwi kuyena. Lento engizama ukisho. Kodwa ireality uma ifanele understand ugogo mawe engakuthandi. So there's no way ukuthi nawe ungathanda umakoti wami ngoba nawe akakaze vele ugogo akuthanda. Ireality uma manje mekuthiwa ebuka lento uzofika asho ukuthi bona uqinisile umntanami ugogo wakhe akakaze angithanda. So ukulindele vele uganwa ukuthi because uma usazi imali yami mancane amathuba ukuthi athanda unkosikazi wami. Ngoba uwazi ukuthi yonke lento phela uyena ozikhulisele lamawele. Yena kufanele abe nemali ngalamawele akhe. Kanti amawele nawo kufanele abe nemizi yakhe. Akayenzi ngokusiza yini ukuthi akulekelele ukuthi ukhethe unkosikazi onjani ngokokwakhe. Yabona-ke kuxoxele something. Ayikho imishado efa njengemishado yasesontweni. Yazi indaba. Yazi ilebula imishado yesonto. Ingoba inkolo ayingeni uthandweni. Because one, i-belief into ngeke ube 100% sure ngomuntu osuku naye ukuthi ukuyona. Like singasho thina manje ukuthi wa Christians 100%. Kanti mina ngino 50% kwinkolo yami. Abantu abanama divorce amaningi abantu abathatha amakhosikazi akholwayo nothi abawathandayo. Yo. Kule difference. Uthatha unkosikazi okholwayo hayi okuthandayo. Awungithande mase sesiyakholwa sesithandana. Eish. Yabona sesiyazi ukuthi sidumisa uNkulunkulu sobabili because siyathandana. So enye into ke efika esibulalayo kwemfethu ukuthi umuntu assume ukuthi sisendaweni eyodwa naye. Iyona enye into ebulala ama relationship leyo ke. So noma ngabe yini osuke ufisa ukuyenza, kufanele wenze sure ukuthi uyenza wena nomuntu omthandayo. Usofa silahlane wakho. Yazi ukuthi kunzima kanjani ukuthola umuntu omthandayo. Futhi lento engiyengikhalela ukuthi Bona usumtholile yini kuqala? not ukuthi ngithi sengimtholile but uthi ngitshele something ne. Before uthola umuntu ozomthanda, fanele uqale ubone isidingo sokuthola umuntu ozomthanda. Yazi usibona kanjani isidingo sokuthola umuntu ozomthanda? Ilento ebengisho ukuthi mawusahlala kini mancane amathuba ukuthi uthole umuntu othi uzokwazi ukwakha naye impilo. Ngani na? Uma uhlala kini, ayithi ngihlala ekhaya manje. Uma ngifika ekhaya manje obvious ngizofika ngimicrowave sekunokudla kwami ngithi. Mangiqeda ukudla kanjani thatha iplate ngilethe njani? Ngilifaka kusinka ngithi.
bese ngiyolala angithi. Ekuseni ngiyavuka busudlile wesiphiwe, ngidlule endlini ngithola ukudla plus muhola kuyi-breadwinner. Awenalo Kulula-ke. ayenzi lutho. Kodwa mhla waphuma kini wahlala wedwa, wathola inkinga yokubhekana nezitsha, inkinga yokugrosa into ebhedayo, yokupheka into ebhedayo. Mhla wathola umuntu okwenzela kube lula uyam-appreciate-a. Uyazi uma uhlala wedwa ngibeke nje wena sizazi uma uhlala wedwa umuntu wesilisa kuyenzeka ugqoka amasokisi angafani ngoba awusalazi elinye lezilimi. Kodwa uma unomuntu okushade naye, uthi uvuka amasokisi akho aseklina awashwa afaswa ngamafini khona ngeke azahlukane. Uyezwa? Uthi uyazi ukuthi umnanda wena mosuganiwe uyakhomba nje kuphela uthi awuyazi uthi ubuye uthona ukudla kwakho nani because ususibonile isidingo somuntu esifazane because uke wahlala wedwa wazithola. Ile nto ebengisho-ke ukuthi yazi mfethu uma iy'ntombi ziningi zikuthanda iseduze kabi emnambithi uma ulangazelela umuntu wesifazane useThekwini meke wazi nje hhayi ungangilanda angazi ingqondo enziwa yini nemizwa ushaya imoto manje shwi emnambithi 1 hour. immediately uthola lento obuyiyela emnambithi ingqondo yabuya waze wayimosha imali Ipetrol yonibiza nje mfethu. kwethola ongaka nesikhathi ngisho kodwa uma uke wanomuntu othandana naye ngithi nje usuthe ake ngibe honest kulo muntu mase usuthi ake nje ngiyithole ngibe honest kulo ngizokutshela into eyodwa uthi wenza iphutha kube ngathi bekubona uthi ubala imali uthi yazi imali yami ngoba isiya kulo yedwa engazi ukuthi sengiyini imali manje yazi ukuthi abantu besifazane bebaningi empilweni yakho ngisho u-500 imali enkulu kabi ukuthi ingahlala kuvele ngene imessage ethi uma ungamind awunawo 300 Ongamindi. yini ungamind awusamind kubantu abaningi angithi kodwa lo yedwa osukunayo ungamind kuyena yazi ukuthi kunento usike afika kukhulise ngayo ungayinakile wena uthi awuyazi ujatshuliswa ukuthi umenzele something because uyedwa yazi ukuthi uma ubona ukuthi awuyazi nginebhalansi la ake ngimnike nje athi nje yazi mhlawumbe uthi amfanele ukuphi athi ngisedrobheni khona usudlile kodwa yabo ufake lo 500 apho ngawe ma umbona usepostile ungayitholela owami kodwa mabe baningi uthi uthethi kuwena awuyazi ngishoda ngani eshito eserious khona lo sekhona yazi ifana nale example elula yabona moke wayindoda washada wase wachitha ngisho umkakhe ngakutshela ukuthi ingane yagula usayiphuthumisa esibhedlela bese athi uslay queen emakhwapheni wakho uyazi ngishoda ngemali yenkobe uzothi kumkakhe ayikho imali unika uslay queen because lolu uthando lu-wrong ave sili-prioritize more than lolu lamkakho. So angizenzi umfana operfect mina ngihluphe kakhulu until ngize ngithi ake ngiyibone nje ukuthi ngishoda ngani empilweni Ufika kanjani kulo realization sorry ngoba iyona into engiyifisa kakhulu ngiyahalela abantu basemakhaya bakwazi ukuyisiza nje ngawufikela kanjani kuleso stage leso mina into engisizile ukuhlala ngedwa ehe yazi ngithi ukuhlala ngedwa so kwisikhathi samanje ukuhlala wedwa kuchaza ukuthini because kunabantu abathi umuntu athi uhlala yedwa kodwa abe nama distractions amaningi abe nefoni ungena ku TikTok ucreate content wenzani ukuhlala wedwa ukanje ukuhlala wedwa okay yabona la ngihlala khona bese ngiyi-regular e-dry clean ngiyazi ukuthi nje fanele ngihlale ngiyowasha fanele ngihlale ngenza lokhu fanele ngihlale ngenza lokhu until uma sengiqala ukuziqoqa sengibala ukuthi yazi ukuthi mathiwa ngiyaziqoqa la kuningi engakuseva uma kuthiwa ngifocus mhlambe kumuntu oyedwa uma ufocusa kumuntu oyedwa usuyazi ukuthi yazi umone intombi eziningi mfethu ukuthi uthi uyogeza usaba ukuthi ifoni isele yodwa ungaphuma ngisho umunyu uyoyilanda because uhlezi unovalo ngisho ngathiwa lo othi uyazama ukuthi kuthiwa owakho uma uhlala umusa uma ube baningi uthe phuma lo ubheka ukuthi ayikho into ayishiyile
in case kuzofika omunye. Kodwa mhla wa-realize ukuthi eyi mfethu sengimoshile manje. Ngizokhula nini? Mina ngayihlalela ngedwa ngase ngiya kule nto ede ngisho ukuthi ngase ngibona ukuthi sikhona yini isidingo somuntu empilweni yami. Uma sesikhona isidingo somuntu hhayi ukuthi yabona uma ke waduma kancane kulula ukuthola umuntu esifazane. Sure. Kodwa mhla waqala wakhula uyaye ufuna ukuthi hhayi ake ngime nje ngabantu engibatholayo noma ngabe kanjani. Ake nje ngifune owami. Uma usuthola owakho angeke hhayi ukuthi ila usubona khona ukuthi yazi mina bengingenayo intombi. Ngoba uthi uma usungena ku-WhatsApp luphele usuku engekho umuntu othi hawu ulale kanjani? Athi uyitshela ukuthi uney'ntombi wena. After usunomuntu oyedwa usubuza umuntu oyedwa ukuthi ulale kanjani, usuya-realize ukuthi bumosha imali la. Hhayi ngoba abanye bakuthandela ukuthi uyaziwa, abanye bakuthandela ukuthi une-contribution oyenzayo kunemali abayithola kuwena. Kodwa mhla wanomuntu ila ubona khona ukuthi hhayi nami la bengiyuzwa la. In as much as mina bengiy'tshela ukuthi bengibayuza bona. So once waqoqeka angeke uzwe ngabantu usubona wena ukuthi sengikhoqile. Usukwazi ukushiya ifoni yakho nje uyi-relax-ele ungabi nandaba. Because akekho umuntu ozokufonela akhulume into e-wrong. Umuntu okwazi ukukufonela yilo naye. So amajita amaningi mfethu enye into ebuyishaya i-pressure yama-out. Bahle abantu besifazane yabo nje uma ungena eThekwini ukudla la ku-Street angeke ubaqede. Mina kade ngitshela ukuthi baba washada kawu-4 washona esingeni. Wayethi uzobaqeda. Wayethi uzobaqeda umthengi. Esingeni nje broke kakhulu. No, kodwa nethama khona lana ngitshana ngkhona. Hayi mina ngicetshananga nithi ngoba ngisho ukuthi Imake khona la ngifuna siye khona. Kunomsebenzi omuhle okhulume ngawo wokuthi uthinte udlula. Lo ukuthi kunesikolo la ufundisa khona ukulekelele khona iy'ngane ey'ncane. Ubafundisa hlobo lokulecturisha noma kukhona nalokho okunye kokubakhulisa? ngisebenza emgungu okay. Yeah. Ake ngikhulume nje ngento esizenzayo empilweni. Yeah. After sikhuliswe ubaba kuphela. Mhm. I mean umama kuphela. Sanothisa ubunzima obhekana nabafana nengane zabafana. Ukuthi iy'ngane zabafana isikhathi esiningi eziyashizila mfethu. Sure. Ngokungabi khona komalungu. Sadecide ukuba ne-camp yabafana esihosta for isonto lonke. Siyafisa ukuthi kube isikhathi eside in case mhla kuthiwa sithola ama-sponsors Yeah. kuyokwenzeka ngoba sesithola iy'ngane even from Joburg, Eastern Cape zize campini. This year ngoJune besoste 140 wey'ngane from 11 years to 23 years. Yabo, Hundreds. Yeah. so uma ubheka le ngane lezi Imake so before udlula ama-sponsors akanjani lo wadinga so that mabelalele bakwazi ukuthi ake ngibekele nje yenze Yeah. impushula mfethu especially uhulumeni ne. yeah. Amabhasi athatha iy'ngane zamantombazane ziye emhlangeni. For sure ayafika ku500,000 imali akhokhelwa yona. Umhlangu kwaba sejozini which is 5 hours away from Durban. Kusakhona abantu abasuke ePort Shepstone futhi 7 hours kuthatha amantombazane ayo emhlangeni kuhle. Kodwa into engiyibuza uhulumeni ngimchallenge uthini ngabakhonyana balawo mantombazane. Thank you. Ngoba singayisa ingane emhlangeni uma singawalungisile abakhonyana sinento e-wrong. Wonke umuntu odayisa i-drug eSouth Africa i-target yakhe ingane yomfana. And abantu ababathagethe kakhulu ile ngane zodadewethu ezikhula nobaba bengekho. Ngoba bayazi ukuthi kulula ekutheni bazithole zona. Uyazi ukuthi kulapha umuntu obhema iwunga eThekwini ungakufela lokho because uyafana nomuntu okhipha itekisi emzileni. Ngoba umeshento uthola 350 kumuntu ngamunye obhema iwunga a day. So into eyenza ukuthi sibe ne-camp sifuna leza y'ngane ey'fana nathi ezikhuliswe omama. Mina ngikhule eChesterville sibaningi abantu abangenabo obaba kodwa iningi labafowethu ababengenabo baba bagcine bephelele eWestville. Mina ngoNkulunkulu lowo ngakwazi ukuputshuka kodwa kunabafowethu abancane abazongena lapho. So into esifike siyenze ecampini silanda umuntu obuye ejele azotshela iy'ngane ezina-11, 12, 13 ama-teenage ukuthi mancane amathuba ukuthi uboshwe wena ukule age ungadlwengulwa ejele. And into ebuhlungu ejele imajority yabo abaningi kubona abadlwengula iy'ngane sebe-positive vele. So ungasolela ukuthi ujoyinta ifoni meke walala ngaphakathi waye eWestville mancane amathuba ukuthi uphume ungenayo i-HIV.
ejele balalela nawe bakulalelela ukuthi ucela ugwayi athi umuntu ngifuna ugwayi wami bafika kuwena athi umuntu wase-Chesterville uyamazi akubuza umuntu ongamazi bese kusondela la eduze kwamntwana wami ngeke usahlupheka mozuze eduze kwakhe athi naku ukudla nayi ini ntambama uzolalelela ukuthi udlula into zakhe and ezinye iboshwa seziyazi ukuthi wena sefanele asebenzise lo so thina into esiyenzayo silandela ababuya ejele batshela iy'ngane ukuthi kunzima kanjani ngaphakathi silanda umuntu oyedla idakamizwa atshela iy'ngane kunzima kanjani ukudla idakamizwa zonke lezi zinto ezenziwe iy'ngane ezingathi zingene ey'ntweni asilandeli nabasebengenile kubona siphinde silanda amaphoyisa azoyala iy'ngane ekuthenini mangakanani ama-cases abhekana ney'ngane zabafana especially rape kuyenzeka ulale nentombi uyibreak i-virginity ifike isabe kuba ukusho ukuthi nivumelene ithi dlwengulile kugcine kuboshwa wena silanda u-Department of Health azobatshela ngezifo ezibhekana nabo kule age yabo because 2007 if uzokhumbula abantu ababekhulelwe ngalesa sikhathi lalingekho iphilisi elihlukanisa ingane ne-HIV eswini iy'ngane ey'ningi njengamanje eziqala ukulala zi-positive zazalwa ziyi-positive aziy'khethelanga kodwa maningi amathuba ukuthi laba abathi ba-break ama-virgin sebe-break abantu asebe-positive vele Sure. so yonke leyo nto kufanele kuba amaqiniso esiy'tshela ley'ngane zabafana because ugovernment ufokhase kakhulu emantombazaneni wakhohlwa ukuthi obaba bakusasa bayadingeka so uma ngithi mina ngicela abaxhasi ngenzela ukuthi asike sifokhaseni nakulaba because ekugcineni nabo iy'ngane zethu why siba nebhajethi ejende eyodwa singenayo ibhajethi ejende enye sizoyivimba kanjani o-GBV obani if singenawo ama-organizations if uzonaka abantu abahlupheke kakhulu zokutshela iqiniso hambe uyo-check emgaqweni amaphara i-majority thina hambe uyo-check ejele i-majority thina kodwa nanamhlanje ayikho into ekhona etshela abafana ekutheni abayiqoqa yonke into isemantombazaneni so nakho ngithi ngiyamchallenja naye because yes4 esizoba nayo ngoDisemba Yeah. sizobe njalo ngoba ama-holiday siba ne-camp yey'ngane zabafana sizobe ne-yes4 ngoDisemba nanamhlanje sikazi sihlezi sicela ama-sponsors but-ke angeke uzivimbe ekutheni le nto siyenza ngoba isenhlizweni zethu enye-ke into esiyenzayo kwebe ngisachaza Ngake sorry ugovernment uma engezwa okanye engalalelanga okanye ebhizi okanye i-process yakhona iyide kakhulu sekukhona omunye umuntu mhlawumbe oseceleni or from private sector okanye ngabe umuntu onemali onesandla uma enilekelela nganilekelela kanjani ngaliphi mhlawumbe yabo Yazi ukuthi bethu- mhlawumbe because khona omunye umuntu ongeke abe nenkinga ukukhipha amabhasi avele akhokhela amabhasi okanye omunye alethe izinto zakhe mhlawumbe ama-sanitary yabo if ukhona kuyivinto yabafana kube khona ozoletha iy'mpahla nokudla from the private I sector. think mina mfethu into esiyeshode ngayo kakhulu ekhempeni ikona ukudla ingane zabafana ziyadla mfethu Yeah. mase kuthiwa nesithola uxhaso lokudla thina sesingayizama indawo yokulala ukuthi iy'khokhele thina yabo Sure. because bayokhipha umnikelo abafana Yeah. kodwa nje especially mhlawumbe ngabe ukudla mfethu because hhayi ukuthi yini enye inkulu esiyidingayo ukudla nje uma kuthiwa nje sithola uxhaso lokudla I think singakwazi ukuyikhava i-camp because ngeke sinyuse imali kubazali because nabo bayafisa ukuthi iy'ngane zabo zisizakale uma sinyusa imali kubazali lokho kuzokwenza ukuthi i-camp ingasaba Ingabe sabikhona. and izo-afford-wa umntaka bani bagcine labo esibafisayo abafana nami abazali okhishini bengakwazi ukuthi bafinyelele ekhempini Yeah. kule kade uyibuza-ke ngine-honors engayithole DUT ye-public administration Sure. so ngagcina ngithola umsebenzi wokusebenza as a part-time lecturer eMgungundlovu TVET College Mhm. so ngifundisa khona i-public admin apart from lokho siphinde sihambele ney'kole silekelela abantwana bethu ngezinto ey'thinta ikusasa ake kubekele i-example elula wonke umuntu manje South Africa ufuna ukuya e-university because of i-status Hey, sokuthi sokuthi ufuna mina une-degree. ngifundaphi not because ufuna ukuthi afume nento ethile into engiyithande ngama-foreigners alikho i-foreigner efike e-South Africa yathi ne-certificate bonke bathi banama-skills bawo-bricklayer bakhanda iy'moto baya-panel beater yabo yonke leyo nto leyo thina sime ney'tifiketi okuwenye yezinto ezicontribute-a kakhulu kwi-unemployment eSouth Africa. Thina sijabulela ukuthi umuntu une-degree ye-course ye-theory engenayo i-practical. So uma mina ngihambela ithina kuqala unyaka ake ngiHarry Gwala sibona abantwana ama-more than 5,000 silekelele umasipala wakhona siyabonga kakhulu Shout out. umasipala wase-Harry Gwala. Into ebesifike siyitshela iy'ngane besiqhakambisa i-TVET College. UBlade Nzimande into ayenza washintsha indlela abantu ababecabanga ngayo wabafaka kakhulu ema-TVET College wakha ama-project. Like i-example elula mfethu. E-TVET ufike sengizoma indawana
Yebo. Bahlehla Okay, naye nje da- kuphela. eTVET fethu yeah. ufike ufunde i-bricklaying mhlambe for 6 months. Uma uphuma ekufundeni i-bricklaying for 6 months ungasebenza nomuntu othile mhlawumbe usemnkantshubovu futhi abakuyeki bangakuniki le-experience. Yeah. Yeah. Ufike uthole i-experience uma uphuma eTVET ne-bricklaying uphuma usuyoqala ibhizinisi lakho le-bricklaying, hhayi ukuthi wena uyofesa uyoba yiboss. Uyozimela So nje thina ukwenza into masenza yakho. i-career guidance thina i-career guidance yethu esiyenzayo asiyenzi njenge-institution, Sure. siyenza njengomalume sichaza ama-institutions because noma ema-university ifike income iy'fundo zayo ngisho zingenawo amathuba omsebenzi. Yeah. Sure. Bathi hey yabona isifundo sethu sikanje ikhona i-university yethu kanje thina sifike sikutshele njengomalume ukuthi leya course iyabheda leya course i-right. Yeah. No social science. Ningakhethi. Singakhethi so ngakho ngithi mina abantwana bethu uma bengafunda izinto eziyamathuba i-example elula mfethu yazi ukuthi mangase uphume mfethu Yeah. uhambe uye e-TVET college uyofundela ukuthunga niyazi ukuthi iy'kole eziningi e-South Africa la e-KZN or eThekwini sisodwa kuphela isitolo esithunga i-uniform. Into ebuhlungu 80% wey'kole zaseThekwini ama-Christian schools. Zithungelwa inkolo ye-Islam i-uniform. Yet wena ngeke i-Muslim ithenge isigqoko sakhe kuwena Uyi-Christian. because wena uyi-Christian. Wena uma ungasuphuma uye e-TVET ufike uyofundela ukuthunga mese sishaya itoyitoyi emphakathini kaMashu uChesterville ukuthi akukho unkosikazi ozophuma ayothenga i-uniform kwabantu abangenandaba nathi asiyithungeni la i-uniform. Bonke osihlalo bama-SGB babulela ukuthi kunomuntu ofunde la ofundela ukuyothunga. Singaba namabhosi amaningi abantu abamnyama because ufike kule tolo zalabantu ufica umuntu omnyama uyi-security ungene ngaphakathi u-anti cleaner ufica umuntu omnyama security umuntu ocleanayo uyi-security umuntu ocleanayo umuntu omnyama ngaphakathi esitolo. Mhm. Mawuthi uyaqalaza ama-customer yithi mawuthi uyabheka ethileni umuntu othile wesinye isizwe ushaye ithile mawujikela ngemuva yithi siyathunga. Shuthi thina sisuke sonke saya eThekwini sowenzela umuntu imali ngeskill sethu. Mawuthi ubheka iy'ngane zabo zenza i-HR e-DUT. Hey sorry ukusho i-university bafethu. Khululeka khululeka. Khululeka. But uzofica umuntu wenza i-HR, wenza i-marketing, wenza i-business management uye ukuyokwenza into esishoda ngayo. Bukanike ngingaqedi ne? Sure. E-TVET engisebenza kuyona kune-farming. Ngisho ukuthi nje bafowethu uma ngase uye e-TVET college uyofunda i-farming, ufundela ukutshala. Mawufundela ukutshala, utshale nje u-anyanisi. Ukhona yini umuzi oqala ibhodo ngaphandle kwa-anyanisi? Awukho. Unless nibilisa-ke nipheke inonsense mhlambe lana. Indaba lezi zinto ezibukeka zilula kanje zibe complicated kwabanye abantu. Ngoba phela if kune-TVET college efundisa i-farming la kwa-community already bekumele ukuthi siyithenga la ngoba I assume ukuthi kwalo college ine-farm yayo la bafundela kuyona ukutshala. Yazi Ayidelive ingane ey'koleni idayise la emakhaya. Tell something. Ukuba bone labantu abasuke besebenza e-town umuntu usapheshula nawo umoya e-town edayisa ama-fruit noma edayisa ummbila. Mina ngikhulele mina ngiqale i-grade ama-class amaphansi grade 1 I think in grade 2 eBhulwa. Sasibophela iy'nkomo kusakhona amajoka la kuyiwe elinye emasimini. Ngisho kuthiwa kini azikho iy'nkomo kwakuphume iy'nkabi zendawo siyolimela umuzi wakabani ayisekho indoda mhlawumbe babakhona usashona kuthiwa siyolimela umabani. Ekugcineni wawuthi makushaya o-October indawo yonke i-green amasimu Sure. Umphakathi kutshaliwe. wonke. Uyezwa uma ulambile wehlele emasimini imbuya ayitshalo kodwa iyayimilela. Wawufica amakhosikazi egobile ekha imbuya angeke balale bengadlile ngoba umbila bakwazi ukugaya bakhiphe impuphu. Into engizama ukuthi Yeah. bonke labantu ade benza lezo zinto manje base-town badayisela abantu umbila efanele ngayibona bo-supplier ngoba amasimi asakhona. Ibona fanele ngaba-supplier eThekwini umbila kodwa badayisa umbila bedayisela abantu bezinye izizwe ahola u-R300. Yazi ukuthi umngani wami osemandeni odayisa iy'mbuzi yabona mawuthi hey kaze awuthi u-300 ngishoda ngani ufika kufakela u-300 a-screenshot ibhalance athi na uyawuthola uphumile ukutshengisa imali anayo ngey'mbuzi kuphela.
Yabona manje uzohamba abe yimiliyonela wamjida because uthi yazi mfethu njengoba kuJuly nje example elula. Wonke umuntu uyahlaba ngoJuly. Kodwa abaqali ngenkomo bengayihlabanga imbuzi. So uyabona ukuthi izi kwi-demand kangakanani. Kwaye kanje yonke into wathi ngizofocusa la. Wayidayisela imbuzi. So i-farming izokusiza ekutheni uma uqale wayoyifundela wenze animal production, yini ebulala iy'lwane ezikanje, yini eyenza zizale, yini eyenzani, kusasa sibe abantu. So inkinga yethu sonke sifuna ukushawa i-aircon e-office. Akekho umuntu oba rich ngesalary. Yi-15 namhlanje, njengamanje abasafuni ngisho ukungena kwi-app kunzima. Kodwa umuntu oyiboss uyazi ukuthi ngoba kuzi-weekend nje baningi abantu abazothenga iy'mbuzi. So ama-cows esiwakhethayo, asikhetheni ama-cows ayiscarcity ngasekhaya, azokwenza ukuthi sisebenze. And solve my problems. Mina imashi nemashi ibikhona. Not ukuthi benginga-participate but bengi-participate ngendlela ehlukile. Bengithi uma ehamba ama-foreigners asiqale angitshele iy'ngane zakithi ukuthi lama skills ade benawo siyawadinga ngabani ofundela wona. Because siyibonile i-demand eyenze saba nabo. So indlela bengi-participate bebethi bemasha mina ngisey'koleni. Ngitshela abantwana ukuthi kune-bricklaying kade yenziwa yilabantu ekufanele ifundelwe yinina. Kunokuthunga kade kwenziwa yilabantu ekufanele kufundwe yinina. Yabo iTheku umasipala weTheku ukhipha i-post yokuthi bafundisa abantu i-beauty bani ukuluka nani bazobasiza ekutheni babaxhase emabhizinisini abo amantombazane ekutheni bakwazi ukuluka abantu. So ikhona leyo course i-beauty something eseThekwini College ezama ukuthi. Sure. Yeah. So ukuze ube nebhizinisi lakho mfethu. Enye into eshaya abantu abamnyama, umuntu omnyama uba nebhizinisi namhlanje ayitshela ukuthi next week uzobe sebovu uzobe sehamba nge-BM. Kuyabekezelwa-ke ngabhizinisi. Kulo wonke umuntu ofuna ukuqala ibhizinisi uyawuphila uyawuqeda u5 years usakha i-brand. Phela u5 years baze bathi abantu uqhubekelana nalento ngoba yikho. Ayisebenzi. Wena usakha i-brand uqala ukubona imali ngonyaka ka6. Asifundeni ukubekezela emabhizinisini. Hayi ukuthi khona abantu abaqala bashaya ikipa ne umuntu ashaya ikipa athi brand yami le alambe nazo ayeke. Maningi, that's what I was gonna say. So into eyinkinga yini hayi ukuthi yini into eshaya abantu abaningi Patient. ufuna ukuba rich man. Manje, yeah. I think sit on that point a bit more because what happens with a lot of people is they see someone succeeding in business. But understand, Uti, this person maybe started 15 years ago. In that 15 years, there's a lot of experience that they've garnered that you can only see when a man, you see them all. Look, this guy came. Mbuga manje senja. Uzitshele lento oyishoyo mfethu thina saqala i-comedy ngo-2006 yokwazi lo. Saduma ngo-2018. Haha. Uyabona-ke khona okubonayo uthi ha. Bethe zabukisho le kodwa into engirealizile abantu abaqale i-comedy ngokuthi benza ama-video badume same time bave besheshe ukuthi baphinde banyamalala. Bana izinto engizama ukisho ukuthi ukubekezela mfethu kuyakwazi ukuthi kukufikise la usuke ufuna ukufika khona. Kakhulu kodwa into eshaya abantu abaningi asuke benezinto abazizamayo ukuthi umuntu athi uyaqala mase yawo like manje udayisa ukudla mfethu brand ukudla kwakho. Khona indawo kaMasha edayisa ama-wings ike yaduma kanjani kuthiwa ama-wings akaMasha esitolo esithile hey kukhalwe ngawo iTheku lonke brand ukudla kwakho. Mhlawumbe example elula mawuthi udayisa i-pork example akuthiwe hey i-pork yase-Chesterville wakhe i-brand ngeplate elithile oluproducer wonke umuntu ozwe exoxa uzohalela ukuthi mhla ngise-Chesterville ngiyofuna leli plate ekwakukhalwa ngalo. Ngifuna ukuyeza uPhotho waseNewcastle ngoba ngiyazi ukuthi Uphotho amazambane. ufuna ama-wings asenemvula hey ngiyazi ukuthi Ngaphoxeka nami ngezowele ngijabulela ukuyobona uPhotho. Amazambane. Ngazifethu. Hey mo. Yabo into engizama ukisho ukuthi so abantu abaningi mfethu wonke umuntu i-KZN yonke siyawazi uPhotho. Asikazi uteste so kodwa umuntu ongakazi awutest. Uyahalela ukuthi yini le mnandi ufish wasehibadini. Uyaqaqayo. Yabo so into kanjalo abantu abaningi mfethu umuntu vela ndiyathi eqala athi zobona ulayini ozobola. Kuphela inyanga kukhola yena vela give up ayikho lento. Enye into futhi yekani ukuqonywa ngebusiness. Hey. Uqala awushaya ikhawash. uphindelele la Aqala ikhawash sekunoslay queen la eduze. Ithi washwa nje imoto usayifuna leya mali. Okay.
Asikathengi ngisho ama-perfume emoto usela. Upolisha usekho na mfethu. Awume nje yabo ngazi ukuthi kuthiwe ukuthi kwesinye isikhathi okunobhuti wami ne wase-Vryheid unebhizinisi nje eli-right elikhulu mfethu. Uma esexoxa isitori sakhe sengibuka mina ukuthi yazi lo muntu wesifazane athandana naye une-contribution enkulu ekutheni le bhizinisi Yeah, alibe la likhona. too much. Bakhona abantu abafika kuwena bezokuwisa kodwa bethi bayakuthanda. Kube khona abantu abafika kuwena bezokusaphotha. Umuntu ame nawe aze ahlekwe abantu. Into esuke ebonakala into esuke esibhedeni ngayo thina njengamajidi uvele ubone ngazuthi uwedwa la ukhona, ufike wedwa la ukhona. Hey, avele asuke lo muntu. Jonas. Uvele obani. Uphumile obani. So nje entweni amabhizinisi mfethu ukuthi kuyabekezelwa bafethu. Mm. Enye into esiza abantu ngihlezi ngitsheliwe lami lento ukuthi kukuyitshela ukuthi kunomuntu oyokwenza ukuthi uphumelele. Because lo uyokudiscourage uma ungasamtholi. Mm. Yazi ukuthi uyayibona especially ama-South Africans athi umuntu mina nje thina siye ndawo ngoba lo bani akasisizi ngalutho. Thina samawela se-Chesterville akekho umuntu ongathi mina ngiyikhansela ngababeka lapho wele mina ngiyiva ababeka lapho wele. Sasizidwanguzela nje. So ungalindi ithi umuntu okwi-organization ethile, I-government. kuphi umuntu osenkonzweni. Lindy government. Yabona ake ngindi lento yabafana. Yazi Yeah. kangakanani mfethu abantu ade beneplan ngokusiza abafana. Baningi kabi. Kodwa basalinde ukusizwa. Balinde uhulumeni Yeah. abasize kuma beqala into abafana. Ayikho leyo nto. Thina sesesport akafiki uhulumeni. Futhi ke ngizama akakafiki namanje. Kodwa iyenzeka. Abazali banqoma ukuthi abantu bami siyabonga ingane zethu into enizenzela yona. Kunabantwana mfethu bakonanda bazohamba bakaze basuke bahlezi bekhona ecampini. Abazali babo abasebenzi into etheni kodwa bayazama ukuthi labantwana ayengabaphuthi icamp. Into engizama ukisho. Yeah. Okusho ukuchazele ngecamp lesori kwenziwane ecampini mhlambe i-program nje so that omunye umzali ohleli ekhaya a-understand sizokwazi ukuthi mhlambe bafake ingane. Mfethu belingekho. Kuphi? No. No. Ngisho le Bese ikhona sikuzwile Razo ushilo. Athi bathela ngathi urasta naba batrade. Yathi la. Abana kufanele siconfirm. That was the truth getting cut. mina ngifuna siyidayise straight i-camp ukuthi these are the programs that we do like ukuthi mhlawumbe first day yeah amabhasi emema. ukuthi kwenziwe ku-programs Qala ukuthi yeah it. because angifuni siyijombe kube khona umzali wazi ngecamp. Ake ngibeke kanje. Mhm. Yabo ingane zabafana mfethu azikhulumi Yeah, kodwa zine-anger. sure. Ingane zabafana azikhulumi kodwa zine-anger. Abanye bane-anger ngoba bababi kakhulukazi. Ngosuku lokuqala okay fine sifika. Ngosuku lokuqala isikhathi esiningi i-ice breaking kuyenzeka-ke laba ama-ex-convicts abake baboshwa. Ibona abajwayele ukufika first day bezoxoxa ney'ntwana. Then ngakusasa ekuseni in as much as siba ney'beat but siyasifuna ukuzwa bona bexoxa. Sure. Ngoba ukufika sizobashumayeza bengakhulumi akuzubakhulisa. Yeah. Kodwa nje la ngifuna ukuya khona abantwana abaqala ukukhuluma ngosuku lwesithathu then ngolwesine ntambama Sure. sebeyanithemba-ke lapho. Basibiza ngomalume wele. Useyaqala-ke siya seduze kolwandle le ndawo sijwayele ukuhosta khona. Siyahamba siyolwandle sibase umlilo. I-strategy sethi sibenza abakhulume sifike sithi empilweni yakho aku-act movie ngempilo yakho. Yiphi indawo owakwadlula kuyona othi wena angeke ize sale kule movie yakho. Ofuna nje kube iyona nje impela la ayisali. Yeah. Yila ufike uzwe khona ingane yomfana ikutshela ukuthi ubaba wami wenza kanje. Athi omunye mina ngi-experience into ekanje. Into ebabuhlungu kakhulu ngaleyo nto. I-camp yethu ifike ibe mfishane because of ama-funds e-camp. Ngale ndlela yokuthi bakhuluma sebehamba because uma kusaqala bakhuluma ngoba bafuna ukuqala bakuthembe before basho something. Umfana akakhali mfethu kodwa bayakhala mase sebekuthemba. Bambalwa abaphakama emlilweni bakhuluma because sisuke singabaphoqi.
Umuntu uyazivolontiyela yena. Abaqala bakhuluma bangakhala ekhempini. I-majority yabo ithi iqeda ukusibikela iy'nkinga zayo ikhala. Ngoba usila usubona khona ukuthi oh nayi inkinga abhekene nayo. Yazi into ebabuhlungu kakhulu yini? Abanye abazali bayabaleka mase kufanele umthulele i-report ngomntana. Because abanye basiy'ngane be-aware ukuthi yazi le nto iyenzeka ibe kanjani. Mase umfonela uthi ngicela sike sibonane-ke. Khona sizokhuluma. Hhayi okay ngizohlela. Kugcine sekuwuwena omhluphayo. Omunye angagcina engasayilethi ngisho ukuyiletha ingane ekhempini. Yazi khona enye intwana yakiyathi mina ngihlala no-stepfather ngimfuni. Yasuke yayishintsha ebusweni ingane. Uma usumfonela umama u-aware ukuthi kungenzeka, yazi ukuthi ngikubekela i-example elula ne. Umuntu wesifazane uyakwazi ukuthi athi methola umuntu azothandana noma bashade naye, lo muntu athi ungeza ney'ngane zakho. Bese lo muntu a-provide indawo yokuhlala, afundise iy'ngane, enze yonke into. Kodwa lo muntu angazwani naley'ngane. Umuntu wesifazane a-sacrifice iy'nyembezi zey'ngane zakhe because of impilo ayithola kulo muntu. So wena uma uzothi hhayi ngicela ukukhuluma ngengane yakho, uyabona ukuthi uzombulalela le nto abayitholayo. Shuthi ngelinye ilanga uthemba ukuthi nje uyoyitshela ingane ukuthi hhayi ukuthi ngangingaboni mntanami, sasiyoyaphi. Mhlawumbe usuke elinde lokho but mina into engikutshela yona ezinye zezinto lezi ezi-experience abafana abancane. So ingane ize iphume ithi yona iyohlala emgaqweni because iyabona ukuthi kunzima lapha ekhaya. Umama nje u-happy because usa-provide lo. So nje i-camp yothi ife ikhulume ey'ntweni ezikanjalo, kodwa nje ufike ubone. Bakhona abantu abaletha iy'ngane beziyi-right ngoba nje funa ukuthi ingane yakhe iyokhula. Kwesinye isikhathi ukhuliswa ama-experiences abanye abantu abangangawe. Yeah. Akwenza u-appreciate lo nkosikazi noma lo mama okukhulisayo. So abanye baletha iy'ngane with the hope yokuthi uma befunda iy'tori zabanye abantu, sibe sibathatha siyonikela emzini exakekile. Bafike babone ukuthi yazi mina ekhaya asi-right uma sebona isimo la suke kuyonikelwa khona. So i-camp ithi ayenze umsebenzi okanjalo nje. Ibalekelele ey'ntweni ezikanjalo. Kahle kahle nje ukukhulisana. Ingakho ngithi I so wish kungathiwa ekhempini siba nesikhathi eside because ila ukuthi angeke ngikwazi ukunisherela zonke iy'tori zabo because zi-personal kakhulu ukubona. Yeah. But nje izinto esifike sizizwe lapha zize zidlule thina. Ungafisa ukuyi-extenda kangakanani kanjani maphi amanye ama-programs ofisa ukwa-add-a kube bekukhona usizweni olitholayo? Uyabo uma kuthiwa baqeda kukhuluma ayafika abantu njengama-social workers yabo. Bengisazobuza lokho. So uma befika ake ngithi nje mfethu ngoLwesihlanu siba no-half day because kunabantu abasuka koGoli ekusuke kufanele bathole i-transport. Yabo abasuka kude nani. Isuke ingasekho into esuke singayenza because sikhuluma like baqala ukukhuluma bona abafana ukuvuleleka ngosuku lwesibili from last day. Sure. Yabo ukuthiwa sino-2 weeks example mhlambe sifika Monday sesihambe ngoFriday lokho kuzokwenza ukuthi uma sesi-identifyile ukuthi unenkinga sesiyazi ngoMonday obani abayobona u-psychologist. Obani abazobuya belaphekile because ngoba ngisho kumfethu ukuthi yabona abafana mo-host abafana fanele upheke lamabhodwe esiZulu amakhulu mhlawumbe awu-3 especially maybe 140 because ufika uthi uqeda nje kuphaka abakapheli ulayini usebuya lo wasekuqaleni angisuthanga. Uyabo? So akufanele futhi athi hey sasilamba lapha kuma wakhe ngakhokha mina kanti ziningi izinto esizikhokhelayo. Indawo yokulala I think isikhoste indawo yokulala nje for isikhosta la ku-120. Indawo yokulala kuphela. Shuthi nje mhlawumbe masingathola i-sponsor nje singavele sikhokhele leyo ndawo. Sithola nje sponsor esikhokhela into kanjalo kungasilekelela kakhulu because ekugcineni iy'ngane zomphakathi lezi. Ama-South Africans akusasa lawa ekufanele asizakale yabo. So bakhona nabanye ubona ngathi mase kuthiwa sithola i-sponsor singakwazi ukuvulela nabanye abanga-afford kodwa abadingayo. Mhlawumbe iphupho i-bigger picture yayo ukuthi masinga-extend ukuthi siphume nje nomfana nengane yomfana iphume nje ne-perspective e-different nge-situation edila nayo ekhaya okanye ikwazi ukuyihandlisha kangcono mhlawumbe. Yabo ngoba kade ngisho nami ngikhuliswe uma yedwa. Into engihlezi ngiyitshela omunye umuntu especially masihambele iy'kole ubatshela ukuthi yazi kwesinye isikhathi into engike ngisho ukuthi uma wami bengelutho emshadweni because ubaba wayengasekho. Engelutho emphakathini because wayengenamuzi. Engelutho ngisho enkonzweni unkosikazi nje oyihluphekelayo. Kodwa ngokufunda kwethu
uma washintsha i-title sewuma wesifundiswa. Wathola i-respect emphakathini, wathola i-respect emshadweni wakhe, wathola i-respect ngisho enkonzweni esikhonza kuyona because of iy'ngane zakhe. Sometimes isimo mawuzokhala kusona ugcina uphelele lapho awuzukwazi ukunyuka uze ushintshe i-title kama wakho lokulethe wafika ekhempini. Isifiso sethu ngelinye ilanga ukuhlangana nomuntu othi mina ngasizwa uku-attenda leya camp. Namhlanje ngiyindoda. Yazi ukuthi i-camp ingaqalwa yithina mhla sifa thina i-Uberano nabantu ababe-attend i-camp. Because bethi safunda something ayingapheli lento ngoba yasilekelela thina. So yisona-ke isifiso sethu leso ukuthi yazi uma singase siyenze lento igcine ihambe izifike ngoba ngisho ukuthi nayo futhi i-camp le izovusa u-government. Ekutheni government nayo into esiyenzakalayo. UPanele Umthakathi naye une-camp yakhe azamayo for abafana. Nathi sine-camp yethu esizama ngayo ukuthi abafana nabo bangasali ngaphandle. Yisona nje into esifiso sethu leyo ukuthi noma ngabe kwenzakalani mfethu abafana bathi mebefika ekhempini ngelinye ilanga athi mina ngukuya ekhempini yomalungwile ngafunda lokhu nalokhu nalokhu. Mncane lincane isonto ekuthenini umuntu ngathi ngempela usephendukile. Kodwa uma kuthiwa sithola isikhathi esijana ikhona into umuntu yazi-ke sihalele ngisho ukumema ama-colleges because ile nto engihlezi ngiyibuka ngabantu aweke ukuthi akekho umuntu odoma. Into e-wrong i-system ye-education. Kunabantu uNkulunkulu abaphekwa i-theory, kube khona abantu uNkulunkulu abaphekwa umsebenzi wezandla. Exactly. Into ebhedayo i-system ebathestayo i-theory kuphela. Uze uyitshele like i-example elula uthisha we-physics umetha sambeni sowakha i-bridge. Lo obe-good kuma-note e-bridge yofika ne-bridge eliwayo. Lo ohlulwe ama-note e-bridge yofika ne-bridge eli-strong. Because uNkulunkulu umpheka umsebenzi wezandla. Same thing nale y'ngane-ke ezifika ekhempini. Abanye bafika ekhempini athi ungawakha akasifuni isikole. Ngikhuluma nje uka-grade 10 una-17. Mese umbuzo uma wakhe unjani ekulungiseni izinto ekhaya. Ave good nje sake safela ugesi benza lokho. Usuyabona wena ukuthi akasona isidomo lo. Uphuke kumsebenzi wezandla. Ukuthi kuwo wamdushela entweni angayiphiwe. Abazali ababheke. No, I was gonna say, but that thing also happens ngoba the parents have this idea ukuthi i-success mele uyofunda e-UKZN or e-DUT for them to say ukuthi hawu sufundile. And most of us, that's what they told us ukuthi go to school, get a degree, uzoba grand. And they keep that idea so much. And there's a point you spoke about ukuthi everyone wants to work in the office. Because when you scroll on Instagram, scroll on TikTok, the dirty work, awuyiboni. Ubona le CASA ehamba nge-BM. So you have that idea ukuthi this is where I need to be now. And then backfire with social science and then you finish, there's no work. Athi kubekela itelula. Yazi ukuthi ethu ingane yomthakathi iyaphika ukuthi uma wayo uyathakatha. Bani yike ba. Yazi ukuthi indaba yisho zalo. Yazi indaba yisho zalo ne. Abazali bethu ba-compete ngathi. Abazali ba-compete kakhulu kabi ngathi. Kukhona umzali ocasula ukuthi emndenini. Hayi ukuthi uyasho but wena ngoba uma wakho uyabona. Ingane yasiswakhe ise-UKZN. Yezwa. Yenza mhlawumbe i-course e-wrong. Engeke imidinga yaso yomsebenzi. Example ne. Wena uye college yofundela ukuthunga. Yabo? Uma wakho azibukele phansi kodwa sengazohlule wosibani bheka base university. Uma usuphuma wena usebenza yena engasebenzi. Akaze akanakile yena ukuthi ubani umuntu onama chances. Ingakho ngithi mina ingane yomthakathi ayiboni ukuthi zalo mthakathi. Abazali bethu bayaba nama comment ofika ubone kahle ukuthi sekuwumona ke lo. Akwahleli mntana mseni ngahlula wobani. Yazi mina ngi-applyisa iy'ngane ngilekelela iy'ngane ngama-applications ngama-university angaphandle. Ngike ngibone nje ukuthi umzali la cela nimfakele ingane uyabona ukuthi iqualify ema-TVET college. Umzali usiphoqelela ukuthi ayiyeli lapha engeke iziqualify khona. Because emndenini bakhona sebeyile lapha. Awukazi ikwenzelele lozongoyi ne. Athi u-anti wakho hawu awusabafaka osibu. Example hayi mhlawumbe ukhona uyabo ubona ukuthi ngoba wena ungenile
Shouldn't nosibuka ngangena. Makungene nawe usibuka ngashilwa yini Nkosi Baningi yami? abantu abase-university abaphathiswa abantu aze ahambe naye ngoJanuwari. Ebona ngeke aze angene kodwa akafuni ukuthi kusho yena kodwa usunomona ne-DUT. Amlayishe esuka naye uLundi. Uyazi ukuthi umzala nje uyoyijiyela eceleni. Mefika athi nangu umzala amshiye lapha. Bheka-ke mzala la umzala kuthiwa hawu ngeke ungene mzala. Ayithulele athe mzala ayebabheda lapha sizame komunye yabo. Uaware. It's a curfew. Kumele sho yena unomona nani sentingike nabazali bethu bayakwazi ukusithuma nabantu ukuthi asambe nabo siyozama ukungena la suke singene khona. Yazi ukuthi mekuthiwa nje u-anti wakhe kade bembukele phansi emndenini vele ingane yakhe ibe uthisha. Akasalali kuma wakhe akakabi nawo umuthi. Yawu obani sebeyafundisa usebheka lezi zakhe. Yazi le nto bebuka kuphi? Ingane efika yashonelwa uma incane emndenini. Yes. Mhla kuthiwa iyashada. Lezi zamaluma zishadile. Yazi ukuthi benze noma malume busafika amalobolo babiza izinkomo ezingaka khona ezobaleka umkhwenyana. Athi ingane kasisi le wenze usaba ukuthi kuzoshada le engayizali ezakhe ezingashadile. Mina ngiya emoneni wabazali ukuthi kulento ukhuluma ngayo ukuthi mfethu ukuthi yazi kuyenzeka umzali wakhe akuphoqa umzali ukuphoqelela entweni because usuke sebone ezinye ingane ziyenza afune naye ukuthi uyenze. So abantu abazali boba basobha ukuthi thina sifuna ukusho uqiniso ukuthi athi uma unomona. Yathi malume ubhekelela iy'ngane zakho la usubhekele. Inkinga bonke ngisho ukuthi abona nje into efanele uyibheke asikwazini ukubona nombono wabantu basekhaya. Singavele nje singasitshela ukuthi sithakathwa ngaphandle. Umzali wakho uyakwazi ukuba nomona ey'nganeni zakhe. Yazi khona into engihlezi ngiyihleka ekhaya mfethu abanye abantu bathi ngiyagula. Ekhaya before simakhele umama mina ngamqhuba ngamusa kamasipala. Ngiyobona ukuthi ubhale bani endlini yakhe. Ngamtshela ngeke ngize ngifake email yami ngingabonile ukuthi itayitela libhale ba. Ngoba ngizofike ngifake imali yami ngiqoshwe umunye wabafowethu. Bathi uma ubhale mina hamba. Ikwami la hamba. Imaki uyidila kanjani nani necase kanjalo sorry. U-grand let's assume a case where naba abafowenu u-grand but ikhaya kumele lilungisiwe phela. But ngeke kubhalwe ngawo ngoba wena mhlawumbe umncane wangiphana indawo khona omdala kumele kubhalwe ngayo. Hayi ukuthi uyobhala iwili uthi wabhala 1 uyakwazi ukuthi ubuze wey'ngane. Ubhale kwasana. Uyazi ngoba ngitshela ethi ukuthi into efanele u-understand umuzi kagogo umuzi wabazukulu. Ngisho ngathi unomuzi eSandton noma kuphi la ku-rich khona. Kune moment nje ethi mase zixakile ake uhambe uyolala ekhaya. Ufike uye endlini yakho nje ufike ulala. Ngisho ngathi hayi itherapy emnandi kabi ukuthi nje ngike ngayo ekhaya. Ngayophumula ngazithola Uyofresh. bese usufresh usuthi hayi sengingaya ke into enza ukuthi silungise amakhaya. Senzela mhla sinenkinga nje mhlambe e10 ngeke ngisake ngiyolala ekhaya. Uyazi ukuthi omunye umuntu uzathi itiye lasendlini yami yazi limnandi itiye lasekhaya uphuze nje itiye la kubo. Noma shaya iphalisha limhlophe nje la kubo athi nje lazi lamnandi iphalisha ngoba usekhaya. Ekhaya yeah. So iyona into eyenza ukuthi ke sithi asiwalungiseni amakhaya. Ngisho uyazi egcineni ungalungisa ikhaya but ezukhuluma ngakho uyakushiya. Kodwa nje kufanele ukube nekhaya. Thank you Majidini. Shabir ngeke uthule kanje. Hayi hamba lokuchite. Ba. Then umncane uzomaya. But I think man this is very helpful. I mean so far ukuluma ngama dynamics esibhekene nayo nje abadala and the good thing is you are trying your best to make sure ukuthi you highlight families because i-society yethu ilala ikhona manje because of ukulimala emndeni. You know what I mean? And nongabhekeleli ingane yomfana njengoba emphasize kakhulu lokho. So my question is enginabe nginembuzo eminingi but uyamasha razo but ngenxa yesikhathi but it's fine. But mfethu when ukhuluma ngokwakhela i-oledi mase niqedile mfethu ukulakhela idlala. What was the feeling?
Yabo mfethu into engihlezi ngisho isifiso sami ukubuyisa njengoba ngike ngasho ukuthi yazi unkosikazi uyabuya i-confidence ngey'ngane zakhe kuze kuthiwa uma kadokotela. Into engihlezi ngisho ey'koleni sometimes ukuwakhela uma wakho umuzi ofana nemizi ade washa kuyona ukuze ezofila elingana namakhosikazi ade wawashela. Hawu. So mhla nje ograduate e-DUT uma wami wayezokikiza ngami phakathi kwamakhosikazi ade wawashela. Ezokikiza ngomntanakhe yabo. Yeah. So nawe uma umakhela wakho umuzi umakhela imizi efana nemizi ade washa kuyona ukuze mehambe emgaqweni athi akekho unkosikazi ophezu kwami ongaphezu kwami nami abantu abambangenze ngawo unkosikazi ohlonishwayo ameme ulwesinye lo mama ukuthi abeke beze kwakhe bezobona ikhishi lakwakhe. So iyona ke into engishoyo ukuthi amanye amakhosikazi abuye i-confidence nesithunzi ngey'ngane zawo. Ile nto engihlezi ngisho ukuthi ukuma wakhe akangazi Westville prison nenkantolo ephelezela umntanakhe ade washenzela wena uma wakho mbuyisa isithunzi ngemizamo yakho. Hayi ukuthi sonke kuyogcina like bakhona abantu abazama ngayo yonke indlela but akukafinyeleli lapho. But akusho ukuthi ulahle ithemba. Akusho ukuthi ulahle ithemba. Yabo mina ngihlezi ngisho mina ubaba wethu sikisi ungazi ukuthi ubaba uwele akamfuni ubaba wakhe. Mina ubaba anginankinga naye. Waba umjida waze washona. Iyona into elushayayo baba le waba yi-out waze washona because ukuba umjida uze ushone ungarealize uNkulunkulu izinto akuphe zona. Yazi into yokuqala ifanele uyibonge baningi kanjani abantu besilisa abangenangane abafisayo ukuba nengane. uNkulunkulu ufika kuphi ingane akunika isithunzi ukuthi hey namhlanje ubizwa ngobaba. Mese wena unaka impilo ukhohlwe yilabantu uNkulunkulu akuphe bona. Ngisho ungaxabana noma wengane but akufanele uxabane nengane yakho. And into emnandi kanjani abafana yazi ingane abafana kanjani. Ingane abafana imdeli baboya until imbone ukuthi useless kanjani. Ingane Noma abafana kungathiwa 10 ithi uphi ubaba. Noma kungathiwani Ifike kuwena ifike icele something ube useless idele. Ukuthi useless kuma iphuma kuwena. Ngisho ngathi uma wengane yakho wakhuluma kuluphi ububi ngawe enganeni angeke ingane yomfana ibamukele until ibone ukuthi useless. Hawu baba ngempela. So mina ngithi mina ubaba anginankinga naye nje mfethu. But nje into engiphatha kabi ukuthi ubaba washona ngingakabi nayo imoto. Angifuni ukumncisha. Hayi awubale ngabe lofana sekhaya emncane ekuseni ya drive yabo. Uthi yabona nje ubaba usaphila le moto hamba uyayibambela ngithi yiphi yo. Hayi nduko. Mina ngixolele ne. Anginankinga because nami ngumjida ngisazoba namaphutha ami ne. Kodwa ey'ntweni zami hayi wengeke azangena. Wabo ebhamba kabi ke into zakho. Wabo ebhamba eneSierra, uSierra le ndala. Ipende ngathi iTL shoda ngobisi. Ebhamba nayo. Engasho ukuthi yazi baba uNkulunkulu wamthatha eli. Mina baba bethu babuya seshizila ne. Ngasebenza ubaba engasasebenzi. Wabuka azohlala nathi ekhaya. Samgrosela sangana nkinga. Mina nginankinga mfethu nokudla. Mina singaxabana sithini kodwa nje mekuthiwa kuyadliwa ngeke ngize ngibe nomona nokudla. Kodwa nje kufanele wazi ukuthi wena hayi. So nje yena hayi mfethu yena. Mina nje yazi angashaya nje igibi ngimchaza bintu baba. Ubaba mfethu wabuye ngazuthi thina besilahle yena. uJonas Ubuye nje ngazuthi nje thina fanele sikolise mfethu yena nje mfethu hayi mfethu. Nakhona into ecasula ngayo okay ubuye useyasonda ne uyiNazaretha. Manje sengimdala sengiyarealize no wendayo esabatheni lo. Noma uyistrategy yazi uma boyfika athenga izinto athi ezakhe uzozidla ngesabatha because thina sasingasabatha. Azoze so sengimklama uyistrategy sakhe sosinqoqile. Hayi no saba weNazaretha. Wabona mekuthiwa kunenkosi endaweni ethile ake lapho kodwa nje mathiwa sikhupha ithempeli kaBaba. Asilazi namhlanje. Wesho nje ulakhe liseMaritzburg likuphi liku. Ngisho ukuthi kodwa lo ukudla lokumsonto wesonto ukudla lo. Honest. Hayi si. But into engayifunda kuyena ukuthi yazi sometimes appreciate it because ubaba wena wonke mfethu. Ubaba wena umuzi. I think wena 3-way moto.
ukuthi nje amakhosikazi ayemnandi kuyena ngalesa sikhathi. Khona nje umfowethu kuthiwa uNkanyiso kwaseWilo samgcina usaphila ubaba. Mhlambe kodwa for sure uyasazi yena, sazi ukuthi indaba engaqhamuki because asimazi. Mhlambe ngamgcina ngabo 2010 lo mjingo. Sure. Uthi usaphila noma akasaphili asazi. Enye into eyenza ukuthi sisabe ukuyombheka mhlawumbe akasebenzi. Isizokhala kunina phela. Uthi afika athi wasiza wafika gazi. Izingane zami azidlile. So uKhanyiso wafethu akavele bafowethu. Manje bethe sambheka bese saba ukuthi uthi amfu. Kanti useney'ngane akasebenzi. Athe igazi iy'ngane zami ayidlile bafowethu. WaseWili ingasazi isibongo sakhe. Wena baba mfowethu. Kodwa ubaba uMoses Vilakazi wehlala ngane msethula. Sekuyikhumbula ekhaya la. Ayakho. Awuvele. Kanyiso mfethu. Mawusebenza. Usaba usawudokotela. Hey mfethu siyahlupheka lesihambe wena. Ube udokotela. Lo Sazi abantu. Khona nje bethu yasovela. usomabhizinisi. Mhlawumbe usomabhizinisi. Kuleyo container lo. Kwenza ucela ukuku-highlight ukucula kwakho ngoba yabo lezi iy'nkinga lezi obhekene nazo okanye nabhekane nazo nobaba sidlula nje kuzona sihleka khona ezibabambile mfethu. Khona umuntu walahla ithama labuya lenza lento elayenza yena usabambelele kulokho ukuthi hayi mfethu. baba thina akasenzelanga lutho wahamba. Vele ngiyezi kuze bangaka abamnyama abakhuliswa ubaba. Abasithiwa siphakamise labantu abakhuliswa ubaba mhlawumbe bawu-2. Yezo into ezamukisho. So akufanele wena ukhaliswe ukuthi ubaba wakho wakulahla. Ngilento yazi ukuthi yazi example elula yazi bafethu bangakanani abantu abazibulalayo because abayizwanga i-situation umuntu oseduze kwakhe. Uzibulale ngempela mhlawumbe uke wabuza omunye umuntu ukuthi ubhekene nani lo seduze kwakhe. Uzobona ukuthi Uzobona ukuthi uzivulelele Nangu uyayibulala. So ingakho ngithi mina sometimes ubokuzwa omunye umuntu isitori sakhe nobaba wakhe ukuze uzophuma kubaba wakho ngoba uzokhala ukuthi baba akakwenzelanga lutho ugcine kwawena ungasazenzelanga lutho usuyafana-ke nobaba wakho. Sana lutho nothuna. Sena lutho no-2. Yazi ukuthi bese ungangathunga omunye umuntu kanjalo. Lento yimbi-ke ngoba wekhala naye asisizakali thina. Sengithi mina-ke ake nje wena umzimba wakho ushintshe kube iwona uhulumeni. Ne? Ake kube uwena uhulumeni kumzimba wakho. Umzimba wakho ungakuvotelani ngezinto ozenzele zona empilweni. wena-ke manje. Yabo? Uzokhala ukuthi angeke ngivote mina ngoba ngenzeliwe lutho empilweni mase ubuza ukuthi wena-ke yini osuyenzile yakho For when? ozokwazi ukuthi mekuthiwa zikhankasela emzimbeni wakho umzimba wakho ukuvotele. So abanye abantu bayakhala mina ubaba akangenzelanga lutho ngale ndlela ukuthi kwawena uzokhohlwa ukuzenzela something because ubamba ubaba wakho. Ake uphume kuyena uzenzele mase utshela abantu ukuthi kubuhlungu kanjani ukukhula ungakwazi ukuthi baba ngicela. Abantu babona into epuka ubaba. Ubaba wenza kanjeni. Uma wena uthi baba ngicela lokho wethi sengivele ngenzela usibonelo. Acela usibonelo athi sengenzela wena. Udiniwe wena wakuthi osibonelo bayabusa nabo badiniwe bazothi wena uthi nje hayi ukuthi khona umuntu amenzelayo wonke umuntu wethu Sengenzela unkanyisi. kodwa umuntu ole-enda kakhulu ngoba ubhuti omdala because like uma ungane yomfana ekhaya ubona isimo sinzima siwela kuwena. Sure. So yena-ke umuntu omzonda ngempela. But phela-ke mfethu ngakho ngihlezi ngisho mina ukuthi umuntu ungamgxeki kwisimo sakhe ungakafiki kusona. Yabona nje mfethu. Umgxeke uvele uzole zakhe iy'ngane uthole zakhe iy'ngane. Skisi ube worse. Ube worse kakhulu-ke kunobaba wakho awusakwazi ukukhuluma ngaye. Ngoba wena usuvele Asikhuleni bafethu kwizimo esibhekana nazo. Ubaba enganeni yomfana ubalulekile. Yabo kakhulu mfethu kakhulu because yazi ubuhlungu kanjani ukufana nomuntu ongakwenzeli lutho. Bayazi banganani abantu abahlukunyezwa omama babo ngoba bafana nobaba babo. Uthi ufana nomuntu owangihetha wena ongenandaba ngisho nanawe. Kodwa ufana nawe. Ngeke ukushintshe phela ukuthi ufana nobani. Ingane iyafana ngoba ngisho ukuhamba ngisho ini ibe ubaba wayo ngishoni kodwa ubaba wayo ubalekile.
usupport iy'ngane zentombi la ahlala nayo. Bakhona-ke abakanjalo mfethu. Mm. Bathanda iy'ngane zentombi more than iy'ngane zakhe. If intombi zifunda iy'ngane ziphume kuwena, usuyasaba ukubuyela kwakho awenzanga lutho. Wawusebenza wafundisa iy'ngane zentombi ey'koleni zangempela, wayeka ezakho. Mkhulu wami lo. Uma sebefundile laba, ngeke baze bawudle wena. Bazowondla uma wabo. Yazi ukuthi ufike uyifundise zibe njalo vele udivorce nonkosikazi. Ngeke bazokugrosela wena. Bawusanda noma wabi igazi lakhe. Nowadays. Hayi uzusala ndabani mina ngake ngisho ukuthi ubaba nje unenhlanhla enkulu kabi ayiwashona ngingakabi right. Take majiti. Wayohamba isinje kanjani Ikhona No. I really don't have much. Just ukuthi nje siyabonga ukuthi it also sort of speaks to the conversation we had a few weeks back. We had a lot of problems that we were talking about. I just like the fact that we live a solution. Like there's so many solutions that we can say. Yeah, like it's really so cool because we've been talking about problems and issues nan. So I'm so glad ukuthi ulana namhlanje and you guys you'll provide so many solutions not only for abafana abancane but also for solutions that people can also bangabe part of emalokishini because nasemandeni sinama-TVET college I think awu-3 if I'm not mistaken Mfolozi college you does everything but abantu babathathela kancane because bathi hayi Mfolozi. Yes, understand bafuna ukuya ema-university but to think ukuthi abantu bafunde Mfolozi bona wa-drive imoto ey'ntswempu manje elokishini. But still, people are not trying to go for those things. So, nje, I thank you so much for that. Mina ngidlulisa ukubonga. Hayi siyabonga. Amen. Thank you. When ikhona i-message onayo mfethu emphakathini nje. Okay. Yeah. Bafowethu kuyo yonke into esiyenzayo empilweni singajabuleli ukwenza izinto eningi. Asijabuleleni ekutheni kuyo yonke into esiyenzayo wena njengomuntu ubenefitha kuphi. Yabo? Siyabona i-country yethu ukuthi yenza njani ibhekephi nani but nawe angathi uma sekwenzeke kanje wonke umuntu abenefithe nongabenefithi lutho. Angisho ukuthi manje hamba uyogqeza ube ne-tuck shop yakho noma nani. Into engiyifundile ngeke ngayibeka lento kubantu ade befikile besebenza laba ama-foreigners ukuthi bebefika nama-skills. So check i-skill ade senziwa yibona. Ube wena osenzayo ngakini. If ade kunomuntu othile mhlambe waseMozambique mhlambe wakuphi obakha hamba ufunda ukwakha-ke manje ukuze uma befika la because into eyenza ukuthi bathi kunama-job opportunities e-South Africa because thina asifuni ukwenza lo msebenzi ade bewenza obenzela imali bona. So thola something kuyo yonke into esiyenzayo siyizwe ezokwenza ukuthi ukhule ngezimo ezenzekile ngoba ngelinye ilanga uyothi wena ubenefithanga wena usizakalanga kanti wena ulindele ukuthi i-tuck shop yokufika uhlele endlini. Thola usizo nje kunama-organizations amaningi o-NYDA abachasa abantu ngey'mali ababathengela imishini. Hamba uyofuna lezo zinto ukwazi ukuthi uzimele. Enye into I'm planning ukuba ne-camp manje yethu njengama-breadwinner. Yokusilapha nje bafethu siyokhala. Shapir. Teno sign up. Siyokhala nje mfethu. Yabona nje mfethu mase sizinje siyokhala nje mfethu. Sabe umuntu ozosijaja futhi. Kuba umuntu ozosijaja siyekude futhi nje siyekude. Ngesitholakala. Sifike yabona nje sivala amafoni. Yes. Masibuya Sunday lo sobe sibuya ngawo kube khona imessage ethi ikhadi alikho uthi okay bahlale ngobumnyama fine bekindaya. Wayazi Thina nasi mfethu. Cause yazi ukuthi uma wazothini bathe ngathi liya last elithengwa ngebheki ikhali. Yabona nje mfethu. Ubo into engekho kahle kahle useyagubhuzela ukuthi ithenga njalo. So I'm planning ukuthi sibe ne-camp yethu. Mfethu yabona nje mfethu la siyothi nje khona siyokhalela izinsizi zethu. Siyasebenza kodwa akusebenzeki because baningi abantu esibathwele. Yabo. Because like ngiyake ngibuye ngisho ukuthi bedazi isikhathi ubuhlungu kanjani ukuthi ade uhola namhlanje kuseni 15. Wonke umuntu happy ngawe kodwa wena ukho happy. Wose-rest wakini uhappy because utholile imali uholile wena. Owakuphi wakini uhappy. Wade engenazi icathula ingane kasisi ihappy kodwa wena usebenzayo awukazi ube happy.
akekho ngisho umuntu obuzayo ukuthi u-right kodwa breadwinner u-right, akekho umuntu obuzayo. So siyadinga nje ukuthi siyokhala, kuthiwa nje akekho uyokhala, sibuye nje sithi into esiyikhalile kule weekend. So sizo-organise abantu abahlala emaphejini amawena aseChesterville, nizobona kusazoba mnandi. You're speaking very well about that thing. My question is when mina uthi when uba nokhala again. Into engangayibuza kuma-comedians amaningi ukuthi yazi ama-situations esibhekana nawo thina. Uyakwazi ukungena e-stage uthwele kanzima but kufanele uhlekise abantu, yabo? Kodwa mina into engisizayo yazi ukubona abantu belapheka ngami nami ngiyalapheka. Ukubona omunye umuntu ethi yazi wele sake safika e-East London, e-Eastern Cape. Mina ngifunde e-DUT, angikaze ngibe no-NSFAS. Nganginamabhasari, ngangiba nenhlanhla, hhayi ngoba ngangiphasa kakhulu, ngangiba nenhlanhla ukuthi ngino-connection ngikwazi ukuthola ibhasari. Kodwa e-DUT ngaxoshwa, suspendwa, ngaboshwa, ngiboshelwe iy'teleka zika-NSFAS. Ngangithanda ukusimpatha abasebunzimeni ngale ndlela ukuthi ngafika e-East London safica omunye umjida sasingamazi thina, kodwa wayesazi yena, uthi samsiza e-DUT. So wasijabulisa, wasenzela yonke into esasiyifuna because u-appreciate into esamenzela yona e-DUT. So into eyenza ukuthi ngisho njalo ukubona abantu bebonga sikuyangilapha mina kuyo yonke into esuke iy'nkinga engibhekene nayo, because like yenza ngikwazi ukuya phambili ukuthi awuyazi mase kuthiwa ngiyazibulala manje baningi abantu abayothi lo mjida kanjani ngoba besisamdinga. So siyakwazi thina mfethu ngopetrol wethu sidrive siye eJozini siyolekelela iy'ngane ngokuthi kungenwa kanjani emayunivesithi. Hhayi ukuthi sisuke sinabaxhasi sisuke sisambe ngemali yethu, siye koKandla ko-Equal Example, oMthiyaqo, ovela ngayo, obani, osihaye Nquthu, yabo iy'kole engizihambile ngopetrol wami. Ngifuna ukubona abantu abayothi ngelinye ilanga mina nga-graduate because kwaye kwafika uwele esikoleni. So ziningi izinto ezilapha umuntu, not because kufanele uze uye kumuntu noma i-psychologist noma ubani. Ukubona abantu bejabula ngawe kuyakulapha lokho kakhulu. Shut up. Yeah, so thank you so much, you know, because ey'khathini ey'ningi bekube inkinga uma uwena la. Ngekho umuntu kulaphayo. Akekho onakile because mhlezi kuwena olaphayo. And sometimes now ugcina usuyithwesa ijoka because wazi uzazi njengomlaphi. Hey, Kanti awusalapheki. laphile wena. Exactly. You know what I mean? So that's why I was asking, you know, that question. But thank you so much, man. With ngakho konke mfethu, that was really dope. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela umgqugquzele wele mfethu umfowethu uShepherd lo wenza umsebenzi omuhle kabi ukulekelela iy'nsizwa naye, but useyagive up kancane kancane. Umuzwe ethi hhayi mina sengikhathele ukusiza abantu man. Ulekelela abantu abakanjani? Yabo show angisho kanjalo kuthi live conversation, so bayahlangana namajida njalo makuqala inyanga, yabo bahlanganele e-Starbucks bahlale badikideke udaba la bayalidocument, but bese kube khona ba-reach out kuyena ngey'ndlela ezi-different mhlawumbe ku-social media kanje. No, amajida mostly like aspirational things, ufuna ukuqala ibhizinisi, ufuna ukwenza statement. Ngakuwena. Kodwa yena uyaqhubeka Akupofayo, akupofa. Hayi ngiyadala babe ngiyadala. Bra wethu uyakhala uthale into yokusiza abantu. Hayi mfethu. But Yasetha stuff. mina ngizokutshela uma ikulapha wena, hayi qhubeka naye, because uma ikulapha wena uzoyibona inhloso yayo, because like ngoba ngisho ukuthi omunye ulasho ukuthi bangakanani abantu abafikayo bezothi yazi mfethu wangisiza. So uma ikulapha wena, mina bethu kwahamba ngafika ekuthenini ngibe neqiniso kubantu. Ingakho ngeke ngithi mina i-motivation angayifani neyabantu benkonzo, yabo? Wathi omunye umjida kumina, wathi sinama-trip aya ko-Cape Town, abasilekelela just uma ngisho ukuthi ngithanda ukusiza abantu abasebenzayo ukuthi nabo bake baqaqeke. Hlangana nomunye umjida esitolo esikhotha, uthe wele ave ngiwathanda ama-trip enu mfethu, inkinga yami ngiyasebenza. Ngasho nje izwi lalinye, wama wangibuka ngathi mina ngomngcwabo wakho kuyobe kuvuliwe la. Sithenda. Manje ngosuku lokhu ngathwa ngalo kuyobe kuthengwa la kuvuliwe. Isitolo ungayitshela ukuthi sinendaba nawe, sinendaba nawe ubusaphila. So zijabulise wena more than ukujabulela omunye umuntu ojabulile.
So mfethu uma usajabula ngayo qhubeka uyenze, but mawusubona ukuthi ayikulapho wena mfethu ungasimushi isikhathi. Settle stuff. Hhayi yebo mfethu. Yabo nje ukuthi iwena lami kanjani? Khona umuntu wathiwa sabizwa kubo kuthiwa abamboni kanti ufuna ukuyibulala. Uwele wathi hamba impela mfethu kunjena. Akakaze ayidlulele sephila naba. Wathi nje hawu then ukuthi like I will make big isimo sakhe manje mina wathi hawu wathi hamba balekile sehleka naye uthi akayazi laba badlala kakhulu phela wethu wena wabona ukuthi bethu ayisakusizi ayiyeke bafayile mina ngikhutshekisa ukuthi bayabonga mfethu futhi khona engikwenzayo kodwa wena mawubona ukuthi hawu uyidlalela ngesikhathi ayikusizi cause ekugcineni mfethu ade ngisho nini ngithi mina mangishada ngolesithathu ngoba angeke ngikwazi ukufida abantu abaningi angilona ikhansi ukudla kuhlula ikhansela bathi abantu asitholanga ngicabanga kuzoba nabantu abawu-300 ngoba ngaziwa kaka mina ngiyomela baba ngeke ba mina ngifuna nenkathi nisemsebenzini ngufaka umshado ifide laba bakhona uyongizonda vela ngihambe bize abantu uthi ngeke ngimeme nami anginamsebenzi kuhle ngoba ekugcineni mfethu kufanele kujabule wena more than ukuthi kujabule abantu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Kubonga thina mfethu, siyabonga kakhulu, sibonga ithuba mfethu. Okunye nokunye. Danke majideni mashe kakhulu.